Sanibona. Molo. Mina ngathemba network yethu izwakala kahle. Hey, ayikhathalekile ibhaki. Hey kakhulu, khathaleke kakhulu. Khathale emoyeni nasenyameni. Hey, siyabingelela egameni likaJesu. Be greeted. Ngathemba network yethu izwakala kahle. Molo. Siyabingelela egameni likaJesu. Be greeted. Sanibonani. Amen. Sithemba niyaphila bafowethu, siyabingelela egameni likaJesu. Molo, Mnisi. Siyabingelela Thabete, molo. Awu baqhubeka siyabingelela lapho egameni likaJesu. Sanibingelela bafowethu kusihlwa. Namhla sifuna ukukhuluma nge-commitment. Ukuthi ngeke uyikhonze inkosi unless you have committed yourself to serve the Lord. Uma ungakazi waze wayibophezela ngeke umkhonze kahle uSimakade. Elokho bafethu soxoxa ngakho namhlanje kusihlwa. Molo Thembelihle. Bafethu siyanibingelela nonke ningeke dumela mngade. Commitment. Khathalekile bafethu kodwa sikhona. Mamkhe siyabingelela lapho. Ungena ngenye ngapha nobaba ungena ngenye ifoni. Sinibingelela bafethu sithemba niyaphila. Dumela. Ngenani bafethu sokhuluma nge-commitment. Ukuthi into eyenza ukuthi abantu bakwazi ukukhonza kahle uSimakade ukuyibophezela. I-commitment bafethu sanibonani. Step in screen bafethu lokushaya kanje ungakhathali screen sakho yenza usulokuthi kuyasiza kakhulu. Sanibonani. Siyabingelela egameni likaJesu. Ukuthula Mam Q. Siyabingelela bafethu egameni likaJesu. Molo Mvelasi Zandile. Asibingelele egameni likaJesu. Sishare no life wethu bafethu. Uma ukwazi ukushare ulife ushare. Amen.
sesikhona sibingelele sibuye emawala sibuye ngezinga eliphezulu kakhulu bafethu siyanibingelela egameni likaJesu mane amaminute asele bafethu bese siyaxoxa uma ukwazi ukushare ulife ushare abakwazi ukushare na ku WhatsApp lapha egroupini yethu ku WhatsApp sicela nishareleni bafethu kule group yethu ka WhatsApp uma ukwazi ukushare ulife sicela usharele nakhona siyabingelela bafethu siyabingelela mathatha ama-minute asele bese siyaxoxa sikhuluma nge-commitment ukuyibophezela okuseveni usimakade ngoba le ndaba yokuseva inkosi ngemizwa yakho nangendlela othanda ngayo ahambe kanjalo amen ahambe kanjalo ukuyikhonzela inkosi kunokuyibophezela okuhambisana nokukhonza usimakade ngoba kukhona nokuyibophezela emshadweni khona ukuyibophezela nasemsebenzini nasekukhonzeni inkosi bafethu kuba kanjalo uma uzokhonza inkosi ngemizwa yakho khonza uma uthanda ayayisebenza uJesu Kristu uyinkosi siyabingelela kamagwaza kwala Bigreted ngicela ungi-DM emphathi ngenamba yakho so add lapha ku WhatsApp group yethu mabili ama-minute bafethu bese siyaxoxa noma ngabe aweli belodwa bafethu bese siyaphumula awu molo tata molo khonto mabili ama-minute bafethu sifuna ukukhuluma nge-commitment like very serious enyangeni abantu abasha sifuna ukukhuluma nge-commitment nawe sayimisela ukungena emshadweni nawe ungena emshadweni kuyokwelekelela nawe uthi usindisiwe kuyokulekelela ukuthi ayikho into ozoyenza iyenzeka ngaphandle kokuyibophezela ngeke umkhonze uNkulunkulu kahle unless you have committed yourself ngeke useve kahle ngeke usebenze unless you have committed yourself emsebenzini i-commitment iyona ekubophezelayo ukwenzeni izinto noma izimo singasavumi into engakwenza uhlala kahle emshadweni umshado wakho survive i-commitment noma ungashada kodwa uma ungabophezela emshadweni wakho ngeke yenzeke lento uyibophezele kuyona so yiloko esoxoxa ngako bafowethu liminute lilodwa lisele wena kwakushare ulife bese siyaxoxa egameni likaJesu sifuna ukuxoxa ngaloko bafowethu sanibonana uNkulunkulu uyazi bafowethu ukuthi I'm trying my best ukuba khona kulo life uNkulunkulu uyakwazi lokho Jesu uyazi ukuthi ngizama konke kwamandla ami ukuthi ngibe khona noma ukukhathalekile ngale ndlela uNkulunkulu uyazi ukuthi ngempela I'm trying ukuthi sibe khona and siyathemba siyambonga uNkulunkulu uyasinikeza amandla ukuthi siphokophele noma amandla engathi ayancipha sanibonana okunye sicela kakhulu bafethu umthandazo sidinga mawala kakhulu esikhulekisa bafethu asiqaleni bafethu siyabingelela egameni likaJesu sibingelela endaweni ezahlukahlukene abazalwane abasibukela bakuzona nabasoloko benathi besithwele ngemthandazo abanye basithwele ngeyiluleko abanye basithwele ngedatha khona bathenga idatha ukuze sikwazi ukuqhubeka siyabonga kakhulu bafethu egameni likaJesu kukodwa okusenhlizweni zethu kumemezela ivangeli ukuthi inkosi selekelele sonke ukuze umsebenzi wenkosi ube impumelelo siyabonga kakhulu nokuba sikhona kuze kube namhlanje because sibophezela ukulimemezela ivangeli kwisikhathi noma okungasiso ngicela bafethu sikhuleke nafishane bese siyaxoxa namhlanje sikhuluma nge-commitment itopic yethu namhlanje kuyibophezela ukwakuthapha iscreen lapho ungakhathali ukuthapha mina kwami ukukhuluma siyabonga kakhulu bakwethu ongcwele isonko sethu Jesu nguJehova baba igama lakho wena wedwa ofanele ukukhonzwa nokutuswa
Siwunikeza udumo uNkulunkulu wethu ongcwele kusihlwa. Sihlangane kule ndawo baba wethu ukhona phakathi kwethu. Uyalekelela ukhonza kwethu kosuku kungabe yize. Father, we pray ukuthi amandla ovusa ngoJesu wabafileyo ayokwehlela phezu kwethu, eselekelele ekhulumeni kwethu, singakhuluma intando yethu nokuqonda kwethu, kodwa sikhuluma inhliziyo yakho. Silonde izwi lakho ukuthi singoni, egameni likaJesu Kristu inkosi yethu. Amen. Bafethu asibingelele egameni lenkosi yethu uJesu. Futhi asifunde incwadi ka2 Timotheo, 2 Timotheo chapter 2 verse number 19. 2 Timotheo chapter 2 from verse number 19. Sifuna ukukhuluma ngecommitment. Sikhuluma ngokuyibophezela ukuthi ekukhonzeni kwakho inkosi kahle, you have to commit yourself. Umkhonza kahle usimakade if uyibophezele ekwenzeni kanjalo. 2 Timotheo chapter 2 from verse number 19. Silapho nje sifunda ivesi elilodwa bese siyaxoxa. Kunaloko kubaleka kakhulu kumele sikhulumeni ngakho nokuthi sibonisane ngakho. Verse number 19 uthi nokho sisekele isiqinisileyo sikaNkulunkulu simi sinalolu Paul ukuthi inkosi yabaza abangabayo nokuthi ilona loyo phathi igama likaKristu makadede kuko konke ongalungi. Siphinde futhi verse number 19 nokho isisekelo esiqinisileyo sikaNkulunkulu simi sinalolu phawu lokuthi inkosi iyabazi abangabayo. That's point 1. Number 2, ilona loyo ophatha igama likaKristu makadede kuko konke okubonakala kukubi. Asifundeni okugcina. Nokho isisekelo esiqinileyo sikaNkulunkulu simi sinalolu phawu. Inkosi iyabazi abangabayo nokuthi ilona loyo ophatha igama likaKristu makadede kuko konke okubonakala kuko konke okungalunga. The reason why bafethu sifuna ukukhuluma ngecommitment is because sinabantwana bakaNkulunkulu abaningi abasindisiwe, abathi basindisiwe bathi bangakaze baze bayicommit entweni abayibiza ukuthi basindiswe kuyona. Singakhohlisana sodwa singabantwana bakaNkulunkulu, singabashumayeli, prophetess, singobani bani. But isisekelo sikaNkulunkulu, isisekelo esiqinileyo sikaNkulunkulu sime sinalolu phawu ukuthi uNkulunkulu uyabazi abangabakhe. Ungakhohlisa thina ngokuthi every Sunday uya-attenda, ungakhohlisa thina ukuthi uyanikela, ungakhohlisa thina ukuthi uyacula, uyashumayela, kodwa kukhona umuntu angeke umkhohlise ukuthi uNkulunkulu-ke uyabazi abangabakhe. Kukhona abantu bangabazalwane bebandla, khona abazalwane bangabazalwane babefundisi, khona abazalwane bangabazalwane bama-content, kodwa bangabelongi embusweni kaNkulunkulu. So-ke uNkulunkulu-ke akasona isithombe. uNkulunkulu akasena umuntu ukukhohliswa ongamdida noma umbhayizisa ushayise ngathi, ngoba uNkulunkulu-ke uyabazi abangabakhe. Sinabantwana bakaNkulunkulu thina abasindisiwe abakholwayo, kodwa abangakaze baze bayibophezela ekumkhonzeni uNkulunkulu, because ayikho into oyokho uyenza ibe impumelelo unless kuze kufike la khona uyibophezele khona. The reason why imishado eminingi ixega kangaka is because abantu bangenile emshadweni but abakaze baze bayibophezela kulowo mshado, because into eyenza ukuthi into ime ukuyikhomitha kuyona. Ungagcine ey'ndebeni zomlomo uyikhuluma bese ey'ndebeni zomlomo, uyayibophezela kuyona la khona uyimisa phambi kwakho uthi ngaphandle kwalokhu akukho kunye okungihlukanisa nalokho. But kukhona abantu le ndaba yokukholwa ey'sey'ndebeni zomlomo kodwa abangayibophezele kuyona. Now-ke ukungayibophezeli kwakho kwenza uxega. Kunabantwana bakaNkulunkulu abasindiswa babe nama-option, bamkhonza usimakade kuya ngokuthi isimo sempilo ngaleso sikhathi simi kanjani. Uma ungamisa umsebenzi umisa uNkulunkulu, angakhetha umsebenzi ayeke inkosi. Uma ungamisa uNkulunkulu umisa imali, angathatha imali ayeke uNkulunkulu. Uma ungamisa iy'ngane umisa uNkulunkulu, angathatha iy'ngane ayeke usimakade. Noma yini kukhona izinto ezikwazi ukumreplace uNkulunkulu.
namkhonza uSimakade kodwa abakaze bayibophezela ekuthenini ayikho into ensukwini zokuphila kwami nasekukhonzeni kwami ekungathi makumile noma kwenzekile ensukwini zokuphila kwami kungehlukanisa noSimakade. Abantu bayamkhonza ngempela inkosi kodwa abakaze baze bayibophezela ekuyikhonzeni inkosi la khona uthi ayikho into eyongehlukanisa. Uthi umpostoli Paulo chapter 8 incwadi kaRomans athi yini into esehlukanisa nothando kaNkulunkulu, wasechaza izinto ezenza ukuthi umuntu ehlukane, uthi ucindezelo, ukweswela, ukuhlupheka, noma ngathiwa yini izinto, ayikho into engangixebula ekunamatheleni kuNkulunkulu ngoba ngiyibophezele ekuthenini uma ngimthanda uNkulunkulu ngiyomkhonza ngamandla ami onke, ngemali yami yonke, isikhathi sami sonke, everything enginayo nama-resources ami ngiyomkhonza ngawo. Ngiyibophezele ukukwenza lokho ey'nsukwini zokuphila kwami. So noma ngathiwa-ke yini into engavele ey'nsukwini zokuphila kwami ayikwazi ukungenza ngingasamkhonzi uNkulunkulu ngoba I have committed myself ukuthi as long as ngisaphila, ngisakwazi ukukhuluma, ngisakwazi ukuhamba ngamandla ami, iy'nyawo zami, imoto yami, everything that I have ngiyibophezele ekukhonzeni uNkulunkulu ngayo. So-ke baningi-ke abamkhonzayo uNkulunkulu but abangakaze baze bayibophezela ekumseveni uNkulunkulu ey'nsukwini zonke zokuphila kwabo. And umuntu okhonza uNkulunkulu angakaze azayibophezela kulula kakhulu ukuxega kwayo, kulula kakhulu ekuyekeni kwayo. Ake ngenzele isibonelo. Into ekwenza wena ukuthi uvuka ngesikhathi uma uye emsebenzini usenta nama-alarm is because kune-contract owayifundayo eyikubophezela, wayibophezela kuyona ukuthi uyofika ngesikhathi. Uma ukuthi awufikanga emsebenzini kumele uripote, uma ungenzekala ukuthi kumele kwenze ukuthi uma kune i-property osebenza ngayo noma equipment osebenza ngayo kuma engatholakala kunalezi zinto oyibophezele ngazo ukuthi uyigcina leyo mgomo. Into ekwenza ukuthi emshadweni wakho ukwazi ukusurvive emshadweni because uyibophezela ukuthi ngiyoshintsha isibongo sami, ngiyoshadela kwaZwane, ngiyogcina imiyalo noma ugcina imithetho yakuleso sibongo noma ikuphi la khona, ngisho nasezweni la siphila khona eSouth Africa siphila. Into eyenza ukuthi sikwazi ukusurvive noma siphila ngokwe-constitution se-South Africa is because sitsheliwe ukuthi i-constitution awufuni 1 or 2 or 3 or 4 or 5 and ukuze sikwazi ukusurvive kule ndawo because kumele sikwazi ukulandela i-constitution ekwazi ukusigayida sikwazi ukuphila ezweni esiphila kulona. And ngaphandle kwe-constitution asikwazi ukuphila kahle ezweni esiphila kulona. Nasemshadweni sigayidwa yilokho noma indawo ugcina wena-ke ukuze ukwazi ukuphila kahle ufanele uyibophezele ukuthi uyokwazi ukuphila kahle emthethweni ebekiwe noma ku-constitution yezwe esiphila kulona. Nasemshadweni uma ngibona usisi ngumthandi kufanele ngimtshela ukuthi mina ukuthi angikuthandi ukuthi angikuthandi, uyavuma yini ukuthi uzokwazi ukuphila ngaphansi kwaleyo mgomo emkholweni. Uma usindisiwe umntwana kaNkulunkulu usindisiwe kunemigomo nemibandela yokuphila la khona ukuthi mase umntwana kaNkulunkulu usindise kunezinto engavumelekile ubonakala uzenze. Obona nje abantu abalandela amaqembu epolitiko MK o-EFF ANC ubani kuyaziwa ukuthi kunezinto engavumelekile maqabane ukuthi uzenze uma uyiqabane kabani. Kunezinto otshelwa zonke ayivumelekile uzenzela ngoba once waze wayibophezela ukuthi uyolandela leli qembu it means kunezinto ongasaphindi uzenze. Now sinabantwana bakaNkulunkulu abasindisiwe abakhohlisa thina abangazi ukuthi uNkulunkulu angeke ukwazi ukumkhohlisa ngoba isisekelo sokukholwa sikaNkulunkulu simile sinalo lophawu lokuthi uNkulunkulu uyabazi laba bangabakhe. Kukhona abantu ababiza igama lakhe, kukhona abakwaziyo ukubameza indaba zombuso wakhe, kukhona abantu abakwaziyo ukumemeza izinto zombuso wasezulwini kodwa abangasibona bakhe. Kodwa uNkulunkulu uyabazi laba bantu abangabakhe. Noma sisindisiwe sikholwa abaningi bethu asikho embusweni wakhe. The reason why into eyayenza ukuthi uma uIsrael ethunjwe iBabylon lithi iBhayibheli kwakhe yakhumbula ikhathi zo Mordecai no Esther uma kuthiwa uMordecai ma esesangweni induna ubani uHamani yayithi mayingena esangweni kuthiwa akakhothama uMordecai lithi iBhayibheli wanqaba ukukhothamela uHamani egedini ngesizathu sokuthi lithi iBhayibheli wayeyitshelile ukuthi umJuda uyibophezele uHamani ukuthi uMordecai ukuthi ayikho into ngokhe ngiyiguqele empilweni yami yonke njengomJuda ngiyoguqela uNkulunkulu regardless of indawo engithunjele.
wanqaba ukuguqa noma esezweni lokuthunjwa ngoba wayibophezela empilweni yakhe yonke ukuthi ayikho enye into ngokhe ngiyiguqele empilweni yami ngaphandle kuNkulunkulu yena yedwa ophilayo kwala noma sethenjisa ukubulawa esezweni lokuthunjwa wathi angeke ngize ngiguqa wanqamela ukuthi ungamana ngife kunokuthi ngiguqele umuntu wena lento angeke uyenze ngoba ekukhonzeni kwakhe ayikho commitment. You have never committed yourself ekumseveni uNkulunkulu regardless of isimo ohlangabezana naso. Ukukhonza kwakho uyamkhonza kodwa ukukhonza kwakho kunama option kudependa kuya ngokuthi ukuphi isimo sikuvumela ngayiphi indlela. Iningi lethu siyalikompromise ivangeli ngokwe environment esisuka sisebenza kuyona ngokwe environment esihlala kuyona ngokwe environment esishadele kuyona because we have never committed ourselves ukuthi regardless of the situation engiyona but I've committed myself that I will serve the Lord ngamali yami yonke ngamandla ami yonke ingane zami zonke ama resources ami onke ngiyomkhonza uSimakade ngiyibophezela ukukwenza lokho. Abafana abancane uShadraka Abednego noMeshaki uma bethunjelwe eBabylon lithi iBhayibheli bafika lapha bebangama teenager labafana. Umbuzo ukuthi abapriest amaLevi ayekhona kwaIsrael ayekuphi kuze kusukuma ama teenager amela uNkulunkulu eBabylon is because noma bebekhona bangabapriest kodwa abakaze baze bayibophezela ukuthi kungamana sife kunokuthi simphike uNkulunkulu because we have committed ourselves to serve the Lord ngempilo yethu yonke noma ngathiwa siya ekufeni kodwa ngoba sesibophezele ekumseveni uSimakade ngeke sishintshe. Kodwa kwabonakala abafana abathathu noma bane ngoDaniel baseBabylon abayibophezela ukuthi kuthiwa ke kwase kushawe nomthetho ushayelo uDaniel kuthiwa mase kubonakala isikhathi sokuthandaza noma mase kushawa insimbi ukuthandaza wonke umuntu akaguqela isithombe sibekwe eBhayibheli lithi iBhayibheli uDaniel wavula ifastela walibhekisa eJerusalem wayenza lokho noma umthetho sewubekiwe because wayeseyibophezela ukuthi asikho isimo ayikho impilo ayikho environment akekho umuntu oyoshintsha ukuyibophezela kwami ukukhonzeni uSimakade. This thing ingaphezulu kokuya esontweni lento yokuyibophezela i-commitment ihamba idila nama individuals akusona into yesonto lami akusona into yeqhawe lami lento yokuyibophezela iyandlula esontweni lami iyandlula endabeni yami nomkami endabeni yomyeni wami nobani bani iya ngomuntu nomuntu lo oyidecide ukuthi eyinsukwini zokuphila kwami ngiyomserve uSimakade wethu umyeni wami ukhona noma akekho weda unkosikazi wami ukhona noma akekho abazali bami bayangibona noma bangiboni ukuyibophezela kukwenza ukuthi wenza into enhle noma kungekho kubona ngoba uyibophezela empilweni ingaphezulu kokuya esontweni ingaphezulu kokunikela ingaphezulu kokuqhotshelwa izandla lento yokuyibophezela ihamba ibanga elide. Into eyenza ukuthi abantu bakwazi ukuqala into phakathi nendawo bayiyeke is because they have never committed themselves ukuthi ngiyayibophezela ukuthi eyinsukwini zokuphila kwami emlonyeni wami akuyiphuma inhlamba lithi iBhayibheli ubani lo uJobe uthi ngayenza isivumelwano namehlo ami ukuthi angiyikumbuka esifazane ngemkhanuka yabona ukuthi ngiyenza isivumelwano ngiyayibophezela ukuthi wonke umuntu esifazane wonke ngimbuka ngamehlo ami angiyikumbuka ngendlela yokumkhanuka. Lento ikwenza ukuthi noma ngathiwa sekuyafika lento uyayicabanga kodwa ngoba udecide ukhumbula isivumelwano wasenza nawe ukuthi eyinsukwini zokuphila kwami ngeke ngikwenze lokho. The reason why kunosisi bethu abakhulelwa namhlanje babuye baphenduke bakhulela babuye baphenduke is because abakaze bayibophezela ekuthenina ngeke eyinsukwini zokuphila kwami ngilala nomfana ngingashadile ngeke ngivule inyozo zami ngivulela umfana ngiyayibophezela ngiyenza isivumelwano nami ukuthi uNkulunkulu angeke ngize ngikwenze lokho. The reason why senza noma yini siphila noma kanjani because siyakholwa kodwa ayikho commitment akukho la siyibophezele khona wena nawe wenza isivumelwano nami ukuthi eyinsukwini zokuphila kwami as long as aserve uSimakade kunezinto angeke ngize ngikwazi ukuzenza nabashumayeli. The reason why bahamba bakhuthuzana nabantu is because abakaze benza isivumelwano nabo ukuthi I will never preach the gospel for my own benefit ngamana ngilambe ngamana ngiswele but I will never manipulate people for my own benefit. Ngiyayibophezela ekuseveni uSimakade ngokwethembeka nangeqiniso regardless of the situation engemiki yona
angiyayibophezela ukumhlonipha umyeni wami whether enginikeza imali noma nganginikezi engithanda noma ngangithandi but ngiyokwenza izwi lakhe lithi umuntu wesifazane kumele ethoba noma ngathiwa isimo siyangivumela noma asingivumeli ngiyibophezele mina lento yokuyibophezela ayihlangene nokuthi yena wenza ini lento ingami noNkulunkulu wami so I will remain faithful based on my commitment regardless ukuthi umuntu oseduze kwami uvumelana nami noma uhambisana nami noma akahambisani nami but ukukhonza uNkulunkulu kungekho la uyibophezele khona ukhonza ngendlela othanda ngayo inhlonipho yakho ivela ekuthenini isimo ohleli kusona simi kanjani ayikho into oyibophezele kuyona uthi ngeke ngikwenze ukuthi ngeke ngize ngikwenze ukuthi ngeke ngibakhonza abanye uNkulunkulu ngeke ngikwenze ukuthi lithi iBhayibheli bathi sebetsheliwe abafana abathathu ukuthiwa nani izwile yini ukuthiwa umuntu ongamkhonzi angasikhonzi isithixo esibekwe la eBhabhiloni uzofaka esithandweni somlilo bathi abafana we have committed ourselves that we will never serve abanye uNkulunkulu ababekiswe ukhonza uNkulunkulu yena yedwa lokhu kokuyibophezela kwami ukukhonza uNkulunkulu yena yedwa sikwenza noma sekuthiwa ke sekubekwe inkemba phambi kwethu sikwenza noma sekuthiwa ke umsebenzi uyaphela sikwenza noma kuthiwa ke uyodivorcewa uma ngathiwa awufuni ukwenza u1 no2 no3 sikwenza lokho noma kuthiwa ke uma ngakwenzanga lokho uyokwenza ukuthi sikwenza lokho noma kuthiwa ke mongalalanga nomuntu angeke uthole umsebenzi ngamana ngawuthola umsebenzi kunokuthi ngilale bese ngena umsebenzi ngoba ukuba nazo lezi zinto ngaphandle ko bese kumele ngibreak icovenant noma icommitment engiyenze noSimakade kuyongenza ngibe nazo izinto kodwa ngabi nakuthula noma ngathiwa siyayikhonza inkosi kodwa ekuyikhonzeni kwethu if we didn't commit ourselves to serve the Lord empilweni zethu so ukuyikhonzeni kwethu ku-useless siserve inkosi ngokwesimo esihleli kuzona ubona ukukhonza that's why kuba nabantu ngamaSunday uma kumele baye enkonzweni bakhipha iwasheni bawash because abakazi benze isivumelwano ukuthi ayikho into yomendleleni yami yokuyikhonza uSimakade whether ngabe iwasheni ngingani yagula noma ngathi okwenzakalana noma ngathi ngiphethe umkhuhlane ngiyokhwehlela ngiyakhona noma ngathi okwenzakalana kodwa ngizoya khona uma uthi ngiyozela ngiyokwezelela khona because ngiyenza isivumelwano nami ukuthi ayikho into yongenza ukuthi ibe mkhulu noma ngathi ukukhathala ngiyokhathalela khona because ngayenza isivumelwano nami ukuthi ngiyokuyiserve inkosi ngiyiserve kwisikhathi noma kungasikho umpostoli Paul utshela uTimotheo wathi wolishumayela ivangeli Timotheo kuyisikhathi noma kungasikho ngamagama noma ngathi isimo sivumelana nawe noma singavumelana nawe ekhona uamen noma ngekho uamen ikhona envelope noma ngekho envelope bevuma noma bangavumi preach the gospel ngeke uyenze lento le unless uyibophezele ekuthenini ngiyolimemezela ivangeli bekhona bahambisana nami noma bangahambisane nami now isizathu sokuthi ukukhonza kwethu kwalezi insuku kwabantwana bakaNkulunkulu abathi basindisiwe bekhonza ngendlela abathanda ngayo bayakwazi ukulova ekuyonkonzweni baye ebholeni vele commitment ungayenza noma yini mawungayibophezela entweni lento ukukhonza uNkulunkulu ungayibophezela kufana nomjolo umjolo it's a peace peace job itoho ingaphela noma nini ile ndlela umkhonza ngayo uNkulunkulu nawo ukuthi ukuyikhonzeni kwakhe uyibophezele umuntu oyibophezela uyakwazi ukuthi angikwazi ukushaya lesikhathi kunkosikazi womuntu nisengaphandle by this time kumele ngikwami ngoba unkosikazi womuntu hamba ngalesi sikhathi indoda eyibophezele emndenini wayazi ukuthi akwazi ukushaya lesi sikhathi kungaziwe ingane zingazi ukuthi ubaba ukuphi unkosikazi wami ngakwazi into ekwenza kube kanjalo it's a commitment because you have committed yourself phakathi emndenini wakho so kubalula kakhulu ukuba ubaba if uyibophezele emshadweni wakho commitment hanke isisekelo sokukholwa ke sime sinalo luphawu ukuthi uNkulunkulu uyabaza bangabakho yabazi uNkulunkulu abamkhonza noma izimo zingavumi kunama option okuphila bese kuba nabazali abakhonza uNkulunkulu part time uyabazi uNkulunkulu abakhona ngesibongo abamkhonza ngemizwa kuya ekukhonzeni kwaba siyabazi ukuthi bayoba khona enkonzweni uma beholile noma abanye abekho once uhola kuyi15 manje njengoba kuyi15 baholile othisha nosibani ngeke babone the following weekend enkonzweni why because banemali once baba nemali ababibikho because abakaze bayibophezele ekutheni whether nginakho noma nginakho kodwa ngiyomkhonza uNkulunkulu angeke ngibhayiziswa ukuthi nginemali kunabantu abanganayo maba nemali manje bakhonza amadolobheni bakhonza endaweni ukuthi nokuthi ukuyibophezela kukwenza wazi ukuthi
if ngikwazi ukusetha alarm manje emsebenzini, ngikwazi ukusetha alarm manje esikolweni, ngikwazi ukusetha alarm manje ngiya kuma interview, I must do the same thing. Kumele ngi-apply the same principle nasekuseveni uSimakade, ngoba lithi iBhayibheli masiyomkhonzo uSimakade sisuka size gidigidini zey'ngilozi siyohlanganyelana namazubula sezulwini. Ngamanye amagama ukuhlangana kwethu kuhlangana izulu lizohlanganya kanye nathi. So ukuhlangana kwethu kuyahlonishwa uma sake sathi Nkosi ngosuku lokuthi suka sikhona uNkulunkulu ubuka bakhona phakathi kwethu, ngoba lithi iBhayibheli uma ababili abathathu bahlangene bakhona phakathi kwethu. Just imagine izulu lonke lize lizokwehla lizohlanganya kanye nathi bese wena ufika ngesikhathi sakho, ngoba vela uyibophezela. uNkulunkulu awumthathanga njengento ekumele uyisabe uphinde uyihlonipha, kodwa emsebenzini mawulethu uyabika, esikoleni mawulethu uyabika, ku-interview ungahamba uma ngathiwa kune-interview kumele ye-Cape Town ungahamba manje uyolalela khona e-Cape Town ngoba ubalekela ukuba late, kodwa enkonzweni ufika ngesikhathi sakho ungaxolisa awubenandaba because you have never committed yourself. But I'm here to remind you ukuthi isisekelo sokukholwa simi sinalolu Pawulo ukuthi uNkulunkulu uyabaza abangabakho, uNkulunkulu uyabaza abangabakho, noma singakhombana noma singafaka izambatho noma ngathiwa sifake, kodwa uNkulunkulu uyabaza abantu abayibophezele, abamsaba ebabona nabangamboni, abathi ayikho into yomendleleni yami, ngeke ngibhayisiswa imali, ngeke ngibhayisiswa indlu, ngeke ngibhayisiswa umfana, ngeke ngibhayisiswa intombi, ngeke ngibhayisiswa regardless of iposition engiyona, kodwa uNkulunkulu unumber 1 empilweni yami. Ngeke ngithi ma senginemali bese ikhanda lami liduma. uNkulunkulu uyabaza abantu abamise yena engokuqala empilweni zabo, bese bakhona aboNkulunkulu abamkhoza ngeindebe zomlomo, abagcina ngokumemezela, abanamaphimbo amahle, ulwazi oluhle, abafunde kakhulu, abanamagama amakhulu esiGreek neseHebheru ekuseyindebeni zomlomo. That's what uJesu ku-chapter 7 ncwadi kaMateyu athi akusibona bonke abantu abalimemezelayo nabaliculayo igama, kodwa kuphela benza intando. uNkulunkulu uyabazi abayenza intando, abayikhomitile kumseveni nasekumkhonzeni regardless izimo abahlangabezana nazo. Sekelo sokukholwa sime sinalolu Pawulo ukuthi uNkulunkulu uyabaza abangabakho. I'm here to remind you, ungakhohlisa thina ukukhohlisa noma ubani, kodwa uNkulunkulu uyakwazi ukuthi khona izinto ezingcono ezingathi mayingavela empilweni yakho uNkulunkulu ungambeka eceleni umthatha zona. uNkulunkulu uyabaza abangabakho abamkhonza manje ngoba baphila kahle, uma ngathiwa bayagula bahamba beyinyangeni beyokhonsult, uyakwazi uNkulunkulu deep down enhlizweni yakho ukuthi you are not rooted ekuye, awakhela uxilile kuyena, wena unganyakaza noma yini. Uyakwazi uNkulunkulu wena ukuthi uma ngathiwa baya ku-divorce wena ngeke usayikhonza inkosi, uma ngathiwa kuphela umsebenzi wena ngeke usaliphatha igama likaJehova, uma ngathiwa ingane zakho ziyagula ungahamba uyoconsulta wena, ungaya kuba prophet, ungaya uyobhula. Uyabaza abantu uNkulunkulu abagxilile, those who are rooted ezwini lakhe, abamile whether kukuhle kukubi, bephila bangaphili, abangathi kungamwana ngifele khona la, but iyodwa into engeke ngize ngiyenze ukuthi ngiliphike igama likaJehova uNkulunkulu wami. Uma ngathiwa ke izimo zempilo ayivumelani nami, kodwa ngiyibophezele ekuthenini ebuhleni nasebubini, ekwesweleni. That's why umpostoli Paul athi ngafunda, I have learned to be content, to be satisfied. Amen. Zonke zempilo ekusweleni kwami ngayikhonza inkosi, nasekusutheni kwami ngayikhonza inkosi. Khona abantu abamkhonza kahle uNkulunkulu because banako, uma bangaswela ngeke bamkhonza. Khona uNkulunkulu abamkhonza ngoba balambile, uma ngathiwa bayasutha ngeke bamkhonza, ngoba kukhona abalahleka phakathi kwethu because baba nezinto, banethi bathola izinto basu. I-commitment ukwenza ukuthi ngeke ukwazi ukumphika uSimakade noma ngathiwa izimo zempilo ivumelana nawe noma ivumelana nawe. Commitment. Kukhohlisana nabantu, ungakhohlisa thina kuphela, kodwa uNkulunkulu uyakwazi wena. Simakade yakwazi, uyakwazi inkosi, ikwazi kahle. That's why ngicela uzokukhumbuza ebusuku ukuthi ungayi-act lento yakusikhathi eside, ungayi-act ngoba uNkulunkulu uyakwazi. Ungayi-act, uNkulunkulu uyayazi inhliziyo yakho. uNkulunkulu uyawazi ama-sacrifices okwazi ukuwayenza uma uqondane nemali. uNkulunkulu uyawazi ama-sacrifices okwazi ukuwayenza uma uqondane nomfana. uNkulunkulu uyawazi ama-sacrifices okwazi ukuwayenza uma uqondane nentombi. Uyakwazi uNkulunkulu ukuthi ungayenza noma yini. Ungahamba komashonise ukuze intombi yakho ikwazi ukuthola ama-weave ka-5,000. uNkulunkulu uyakwazi ukuthi uma kufika emfaneni imoto yakho ungayinikeza intombi yakho, umfana lo amoto yakhe ahambe nanoma yikuphi. Uyawazi ama-sacrifices okwazi ukuwayenza. Ungahamba uyofuna namaloni uma kuhlangane nentombi yakho, ungahamba ufune namaloni uma kuhlangane
nendoda yakho, you can sacrifice a lot. The same sacrifice and energy okwazi ukwayenza kwezinye zezinto kumele uyi-apply makufika enkosini ukuthi ngingayenza noma yini makuNkulunkulu okhuluma. Uyakwazi uNkulunkulu abakwazi ukwenza izinto ngoba abanye benu makuyizimo zempilo bakwazi ukwenza noma yini ukuze bakwazi ukwenza lezi zinto, but noma yini abakwazi ukuyenza mase kumaqondana noSimakade. Sekela sokukholwa sime sinalolu phawu lokuthi uNkulunkulu uyabazi abangabakhe. Njengoba sikhuluma kumanje bathe shiqo sesibethi bakumaloni bebathathela abafana amaloni. Uma esontweni uma uNkulunkulu ekhuluma nabathi kunesalukazi lapha esinethayo ngeke akwazi ukusithathela ilona asifakele irofu. Bese uthi uNkulunkulu uyazi ukuthi ngiyathanda ukupha ukuthi anginakho, kodwa nkathi ungenako uhamba uyothatha iloni uthenge imoto uthenge lo mfana. Kathi ungenako uhamba uthatha iloni uthenge ukuthi uthathela intombi ifoni. Mase kufika endaweni la uNkulunkulu athi zibophezele ezwini lami lokuthi yonakekela izintandane, uNkulunkulu uyazi ukuthi anginamali. Uyabazi uNkulunkulu abangabakhe. Uyabazi. Because abanye beni bayakwazi ukusacrifice ezintweni ezithile bangeke bakwazi ukusacrifice uSimakade. Umpostoli uPeter ku chapter 6 incwadi kaJohana emveni ukuthi kuhamba angithi uJesu wena abalandeli abawu70 the followers. Now uma behamba abawu58 kwasala 12 uJesu uthi nina manje uthi nani nifuna ukuhamba yini? Bathi abapostoli uPeter uthi no, we have discovered that you are the source of life. Sesize sanotice ukuthi wena ngumthombo wokuphila. Uma sisuka kuweke umthombo wokuphila siyoya kuphi. Now lokho kuchaza ukuthi sesibophezele ekuthenini siyohlala emthonjeni wokuphila. Noma ngathi izimo zihambisana nathi noma kuthiwa ayivumelani nathi, but le sesibophezele ukuthi angeke sisuke kuwe. Lokho kwayenza ukuthi noma kuthiwa ziyabanethi izimo. Yazi ukuthi uPeter uma ufunda umlando weBhayibheli uPeter uJesu akagcina ngomphika kabili njengoba wamphika lapha emlilweni atshela le ntombazana ethi ngisuke ngilethwa amakhaza la. Wamphika okwesibili mhlazana ezobanjwa befuna ukumbulala wabaleka uPeter. Kuthiwa ekubalekeni kwakhe uPeter bazombulala wahlangabezana nenkosi uJesu ethi ngoba uyabaleka ukufa endaweni yami shothi ngihamba ngiyokufela kwesibili. Kuthiwa wabuyela emuva uPetro. Before bazombulala babulala unkosikazi wakhe babulala nezingane zakhe. That's why ethi uPeter mhlazana sebefuna ukumfaka esiphambanweni ethi angifanele ukufa njengenkosi yami. The reason washo njalo ubuka ukuthi inkosi sengidisappointed isikhathi eside, angifanele ukuthi ngingafa njengaye. After amaflopo onke engiwenzile ngayiphika inkosi ngacishe ngayihlubuka. Lokho kwayenza ukuthi noma izimo zempilo ziphikisana kanye nabo kodwa bangakwazi ukusuka kubo ngenxa yokuyibophezela kwabo. As a result bonke abazalwane bonke abapostoli abebehamba noJesu bafa bebulawa. uJohn umpostoli wafa ukufa kokugula afa kodwa nakhona wafa emveni kokushawa. Lento yayenza ukuthi umpostoli uJohn uma bezombamba kuthiwa umbuso wamaRoma bamcela umpostoli uJohn bathi uma ungathula ukumemezela indaba kaJesu siyokunikeza ihafu yombuso wamaRoma. uJohn, he was the youngest kubapostoli bonke. He was a teenager the time uJesu embiza ezomlandela. Uma bemthola uJohn, he was 90 something, 98, 96, 98 around lapho. Esamdala uma sebazomncenga kuthiwa akaphike akamphike uChrist noma akathule ukumemezela ngoJesu bazomnikeza ehafu yombuso wamaRoma. Wathi ngimbonile uJesu kusukela ebuncaneni bami, angikwazi ukumphika ebudaleni bami. Ngamanye amagama I have committed myself ukusukela ebuncaneni kuze kube sebudaleni, angikwazi ukumphika manje ebudaleni. But John serious kakhulu la. Bamthatha bamfaka edramini bashayela izipikile. Before lapho bamfaka ebhotweni lamafutha ashisayo bambasa. Kuthiwa uma bevula lapho bathola isandla esiphakamisela phezulu wathi nguyizolo namhlanje napha. I commitment
noma kuthiwa ngiyabaswa, I have committed myself that I will serve the Lord noma sengisebhodweni lamafutha ashisayo. Bathi bawakhipha bamfaka edramini, bashayela ipikili, balirolisa idrum linezipikili eshigama lilodwa ukuthi I have committed myself to serve the Lord ngamandla ami ngempilo yami yonke, ngeke ngiyiphiki inkosi. Emveni kwalokho bamfaka uMese emehlweni, bakhipha amehlo akhe omabili, bamgibeza umkhumbi, bamisa esiqingini sasePatmos eRobben Island yaleso sikhathi. Simuzwa mebhala uchapter wancede esambula athi ngambona ongabona, uthi ubuso bakhe babukhazimula njengelanga, uthi amazwi ephuma emlonyeni wakhe njengamazi amaningi, uthi ingubo wayembethe umsilo wakhona wawugcwalisa ithempeli, wathi khuphukela la ubona lezi zinto ezokhombisa zona zilobe eJohane ngoba lezi zinto zongazokwenzeka. Lonke lolu lwazi livele emveni kwe-commitment ukuthi akamphikanga emabhodweni amafutha ashisayo, akamphikanga edramini ley'pikili, akamphikanga noma sekhishwe emehlo. Wayibophezela ukuthi ngamane ngilahlekelwa amehlo kunokuthi ngiyiphike inkosi. uNkulunkulu uyabaza bangabakhe, isisekelo sokukholwa simi sinalolu phawu lokuthi usimakade inkosi iyabaza bangabakhe. uNkulunkulu uyawazi amantombazana adecide ukulamba akhonza yona. uNkulunkulu uyawazi amantombazana adecide ukuhlala kugele emakhaya kunokuthi abe amakhosikazi yama-part-time kolala nawama-BNB ahamba sacrifice. uNkulunkulu umile embusweni wakhe kunalolu phawu ukuthi uyabazi abangabakhe. Noma sikavela sonke sibahle sibonakala singabathembekileyo, kodwa uyabazi uNkulunkulu abamile, hayi banophawu. Lelithi iBhayibheli umpostoli Paul atshela uTimotheo ukuthi ensuku zokugcina kuyakuba khona abantu abanesimo sokumsaba uNkulunkulu kodwa baphila. Asiyo la, uyakwazi amantombazana amkhonza ngokuphelele ekwaqhamuka imishado ivela emadimonini, bathi ngamana ngashadi kunokuthi ngimelana nezwi lakhe elithi ukukholwa ukukhanya nobumnyama kuhlangana. Wena uyakwazi uNkulunkulu ukuthi uma ungaqhamuka imishado ivela kwaShembe, ivela ezinyangeni, ungamthatha uthi uzomphendula wena. Uyabazi uNkulunkulu abangabakhe. Sekelo sokukholwa sime sinalolu phawu lokuthi uNkulunkulu uyabazi abangabakhe, nokuthi laba abaphathi igama likaKristu abadede kuko konke okubonakala kukubi. Uyabazi usimakade abangabakhe. I'm telling you, you must know that. Ngizokukhumbuza ebusuku noma singakhohlisana sodwa, kodwa usimakade uyabazi abangabakhe. Mhlawumbe wena uyaziwa esontweni lakho, uyisikhoko sesonto, kodwa ubelonga embusweni wakhe. Mhlawumbe abanye bethu asinazi izimpawu zokuvela kahle njengabantu abanezambulo zokumemezela ivangeli, kodwa sime ngokuthi uNkulunkulu uyayazi inhliziyo yami, uyazi mina ukundlula bonke abantu. Simakade uyabazi abangabakhe. That's why uchapter 1 ncwadi kaJobe lithi iBhayibheli endaweni yase-Uzi kwakukhona indoda igama layo okuthiwa uJobe. Lithi iBhayibheli malibhala uNkulunkulu ofakaza leso statement, akufakazi uJobe ebhala, uNkulunkulu oshoyo athi kwakukhona indoda endaweni yase-Uzi iyayilungile. Lithi iBhayibheli yabalekela okubi. Umbuzo ukuthi ayengekho yini amanye amadoda e-Uzi ayekhona, pho wayangabalwa is because uNkulunkulu engabazi njengabantu abakhonza. Lithi iBhayibheli kwakhe kwafika uSathane embusweni noma ezulwini. Lithi iBhayibheli kwasho uNkulunkulu wathi uyicaphele yini inceke yami uJobe. Ngicaphele. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu mayefakaza ngathi akekho emhlabeni ofana naloya muntu ngoba uyasazi usimakade. Uyasazi ekushumeleni kwethu nasekuvutheni kwethu nasezambulweni zethu nasekuculeni kwethu. Uyasazi usicula sibuye emjolweni. Uyakwazi uNkulunkulu ukuthi uvutha kanje nje ubuye kulaleni. Uyakwazi usimakade. Uyayazi, uyabazi abantu abathi noma bonile baphenduka ngokwethembeka. Uyabazi abantu abangamaqili. Uyazi namafoni ethu ukuthi anezithombe ezinqunu. Uyazi ukuthi asijole sibuya ngokuthi usimakade uyabazi abangabakhe. Ngakhohlisa thina sonke nebandla lakho nabefundisi bakho nawo wonke umuntu uvela, kodwa usimakade uyabazi abangabakhe. Mefakaza ngoJob uthi etshela uSathane ukuthi emhlabeni wonke akekho umuntu ofana naye. Wathi uSathane hayi lento uyishiso ukuthi unezinto eziphathekayo. Wathi uNkulunkulu mana angeke, ngiyamazi uJob usimakade. Uthi ngiyamazi uJob noma ngathiwa ke siyayithatha izinto anazo, I'm telling you that mina ngeke angiphikise. Wathi ake simthethe athi khululeka kodwa ungawuthinta umoya wakhe. Usho uNkulunkulu efakaza ngabantu abazi. Uyakwazi uNkulunkulu, uyangazi nami, uyabazi ubuthakathaka namandla akhe. Uyawazi ukuthi ungajika mhlazana kwenze njani. Lithi iBhayibheli wathintwa uJobe, wathathela imfuyo yakhe, wathathela everything. Kwangaphelelwa lapho,
wamila amathumba kusuka ekhanda koshona enyaweni kwangaphelela lapho wajikelwa nabangani bakhe kwangaphelela lapho wajikelwa nonkosikazi wakhe kodwa lilodwa igama elishoyo simuzwa ethi kanti siyomukela okuhle kuphela yena kusimakade kukodweni esingakwamukela ukuhle silindele izinto ezinhleni kuphela la kubonakala khona ukuthi ngempela uNkulunkulu uyemazi uJob uyakwazi usimakade uyabazi ubuthakathaka bakhe uyayazi inhliziyo ukuthi uweak kangakanani mawubona abantu besilisa mawubona ama six pack nama bread pack mawubona umuntu ohamba ngedouble cap mawubona umuntu ohamba ngebeer uyakwazi ubuthakathaka isimilo sakho siyaxeka mawubona izinqa mawubona amathanga mawubona amabele noma uvutha ubheke kodwa uyakwazi ukuthi isimilo sakho mawubona ezinqeni uxeka kwasana kade sibona oluda lana bevutha be wamuza memeza lepholpila ku TikTok athi ngiyayithanda izinqa waphambuka ngempela nje walandela izinqa namhlanje songifundisa omsangane ekhuluma ngezinqa ngoba uyamazi usimakade ohleli ngokuhlala kuye nohleli part-time uyakwazi usimakade sekelo sokukholwa sime sekelo sikaNkulunkulu sekelo sokukholwa sime sinalo luphawu lukuthi uNkulunkulu uyabaza abangabakhe naye abaphatha igama likaJehova badede kuko konke okubi okubuhlungu kakhulu ngathi ukuthi lokhu ku-actor kwethu sifuna uku-actela noNkulunkulu lokhu ku-actor kwethu kubungcwele noku-actor kwethu ukukhonza asifuni uku-actela si-actela nasoda si-actor noma sesifike endaweni yokukholwa iBhayibheli uJesu wenza example wathi kwakukhona abaFarisi ababili baye endaweni yokukhuleka lento longayi-act actela thina kuphela kodwa kuNkulunkulu hambe wamtshela ukuthi isimilo sakho siyaxeka that's why mawuthandaza ufuna ube neqiniso uNkulunkulu ngiyabathanda abantu besilisa noma ngazi kwenzakalani ngicela ungenzele umusa sokuni zokuphila kwami ngoba uyangazi ungathandaza umthandazo omuhle omnandi onamagama esiGreek kodwa ungalikhuluma iqiniso nabantu abathi Father God I come before you Father we here we are praying for South Africa yekela South Africa nenkinga za South Africa wena ukho right uyakwazi uNkulunkulu ukuthi wena uyoba yinkuni zesihoko because uyakwazi usimakade uyakwazi ukuthi kukhona izinto engahambi kahle ngoba nomthandazo wakho omuhle kodwa ungasho lutho ngobuthakathaka nokwahluleka kwakho useless abanye imithandazo yabiyanuka phambi kaNkulunkulu la sikhuluma ngesonto nabefundisi bakho siyakwazi usithenjwa sesonto kodwa uNkulunkulu uyakwazi ungcole kabi uyakwazi kunabantu angeke uNkulunkulu abheje ngabo kunabantu bangeke bangena nasekuvivinyweni ngoba mhlaba vivinywa beyomphika ngalelo langa uNkulunkulu I'm telling you ngofakazi bami wona abanye baphathwa ama-ulcer manje basebenzisa imbiza ngenxa ama-ulcer kuphela uma ngathiwa ngelela batshelwa ukuthi baphethwe yibhandi bangahamba beyokhothama ey'ndumbe uyakwazi uNkulunkulu uwiki kakhulu that's why nezimo zempilo angeke uyimele ngoba uyakwazi uyomphika ekuseni kunezinye zezinto engeke zikwehlele wena ngoba uyakwazi ukuthi uweak wadikile esontweni mhlazana ukuthi wabahle bangakho kunabapostoli abakufela ukukholwa kwala noma sebebulawa wanqunywa amakhanda abaliphikanga igama it's a commitment you have to commit yourself noma ngathiwa sekufika izimo enjani izempilo noma ngathiwa kuphela umsebenzi kodwa ngeke uyishintshe inkulumo ukuthi ngathi inkosi ngeyikhonze ezimeni zivumelana nami noma zingavumi the reason why izimo zempilo zihamba kanje is because izinto zisahambisana nawo kodwa mhlazana kwaphambana nawo the reason why wenza njalo it's a lack of commitment you have never committed yourself to serve the Lord ngamandla akho onke ngempilo yakho yonke akazi ukwenza lokho angeke umkhonze uNkulunkulu ngeke uyoku-acta lokho ekugcineni kosuku uyofa yakwazi uNkulunkulu ukuthi amandla akho la wasebenzisayo awasebenzise ekukhonzeni uNkulunkulu awasebenzise wagcina kuphela ngokwasebenzisa ezintweni zabo zempilo hayi uNkulunkulu abanye benu bayakwazi ukuhlala ezitadium bahlala ubusuku bonke kodwa makuthiwa kuyenkonzo 3 hours yabalisa emsebenzini bahlala
bahlala 8 hours besebenza, 2 hours uyabalisa phiswa umchamo. Emsebenzini yakwazi uhlala 8 hours angasholo ngeke uyokhohlisa abantu bangakini hayi uNkulunkulu. U2 hours nje seyabalisa nje balisa lo 8 hours uyawuhlala ngaphezulu nomchamo. Inkinga yila angayibophezele khona akwazi ukuyilawula. Udikila hamba phuma hambe emsebenzini akaphumi ngesikhathi okuthiwa kuphunywa ngaso. 8 hours ahlala ngabalisa lana njengoba indawo la khona angalandelwa mina. I'm here to tell you ukuthi uyakwazi uSimakade khohlwa uyakwazi ukuthi uhlonipha kuphi uyibophezele kuphi ikuphi ukusabayo kuphi ongakusabe. Kusendaweni okukhonza kuphela okukhonza ngendlela othanda ngayo. 2 hours 3 hours uyabalisa ubanga umsindo akuphunywa ngani inkonzo kwasho kwacima emsebenzini uhlala 8 hours. Uyayazi inhliziyo yakho uNkulunkulu ukuthi iphelele kuphi ukuphi la khonza khona ngehafu. USimakade wazi lokho. Ungakhohlisa thina ke ukuthi asibonge mokhona ukuthi mina sengizohamba inkonzo ngakaphumi. Awukwenze emsebenzini. Why? Because ila uyibophezele khona. Uthi uJesu la ingcebo yomuntu ikhona nenhliziyo yakhe lapho. The reason why uyibophezela kangaka emsebenzini ukwazi uhlala 8 hours nama overtime ungabalisi ubuye ekhaya ngo8 ulale uvuke ekseni is because inhliziyo yakho ila uyibophezele khona engcebeni. uNkulunkulu ngeke ukwenze lokho. Ukhonza mawuthanda. Ulove enkonzweni uyokwenza ama overtime kumele singakhulumi lutho ngoba uzosinikeza imali kube ngathi ukukhonza uNkulunkulu ngemali. Uyayazi inhliziyo yakho uNkulunkulu ukuthi uyibophezele kuphi. The same energy that we have ekusebenzeni, if you were using the same energy ekukhonzeni uNkulunkulu ngabe umkhonza ngendlela exakile. Wena ukwazi lokho ngisho uyakwazi uNkulunkulu futhi ukuthi kodwa inhliziyo yakho uyayazi ukuthi ngakuphi. Ngeke sisho lutho phela. Kodwa ngizokukhumbuza ke ukuthi uNkulunkulu uyakwazi. 3 hours ukukhonzwa sebayabalisa izalakazi ziyazamula ekhala ngoshukela. Kodwa zivuke ekseni ngeintatha ziyohlalela iqolo lapha ziyohola ibalisi zifukale zifika ngo5 4 3 o'clock ziyohlalela iqolo ziza ziyohola ngo12 zihlafuna amasweet nilethana amasweet bazukulu ngizohola makuye enkonzweni 2 hours 3 hours eyikhala ngoshukela ugogo unoshukela kodwa mayehlela lapha yohola akunankinga kodwa Simakade yabaza bangabaka omaka azolaba ngalo uswa nge5 ibani uswa nge3 4 5 uyale bafika edolobheni ngo7 bafika edrobheni ngo3 bayayihlela neemoto abazohamba ngazo ukuthi bayobambula yini omaka azo. Inkinga kula ekukhonzeni kumele balandwe kodwa uma bayohola bayayihlela imoto bahlanganisa ukuthi bayokhonza. Leyo energy leyo yokuhlanganisela imali yokuyohola kube nisebenzisa the same energy ukhonzeni uSimakade ngabe inkosi iproud ngani. uNkulunkulu uyakwazi wena ukuthi inhliziyo yakho ikuphi ekukhonzeni ngoba uyacula ufuna ukulandwa. Nomfundisi usewuze wafunda ukuthi mengakulandaka ngekuze uyakwazi uNkulunkulu. Noma umfundi siyokulanda vela phela sincengile ukuthi uzocula kodwa iSimakade uyakwazi ukuthi wena inhliziyo yakho ayikho la nokuba uyakhonza njengoba ulandwa yithi kuba sikulandwa wena ngaba uze ngoba sikuncengile nalawo keyboard player bethi mele sibalande ngoba bancenge lo uNkulunkulu uyabazi. Abanye sikhonza nabo ngoba basakhokhelwa kunemali abayithola. Thina silimemezela ivangeli noma umuntu asitholi lutho siginyamathi silimemezela ivangeli ngoba vela sasingazelanga yona imali. Akusiyona esilethela. That's why silimemezela noma ngathiwa ke akusanyakaza indawo simemezela ivangeli ngoba uyasazi uSimakade ukuthi it was not about money from the beginning. Uyakwazi uNkulunkulu. Lokho sifuna ukumemezela ebusuku ukubeka nasemqondweni wakho ukuthi uyawazi amandla akho umzamo yakho uyayazi uNkulunkulu towards ezinye zezinto and then leyo mzamo awuyi-apply la. Sekela sokukholwa sime sinalo luphawu ukuthi uNkulunkulu uyabazi abangabaka nokuthi abaphathi igama likaJehova noma abaphathi igama likaKristu abadede kuko konke kubonakala kukuphi. Unawo ama-sacrifices wenza konke ongakwenza emhlabeni kodwa ngeke ukwazi uku-apply the same energy ekukhonzeni uNkulunkulu. You never do that. Ngeke ukwenze lokho. Kunabantu abalamba phambi kwenu nithi anazi imali. Kodwa unayo kumanje kukhona abaphethe i-iPhone 17 Pro Max
uma ngokuthi ngiyasebenza umzimba osebenza yondliwa uNkulunkulu athi hamba onakekele ogogo athi akunamandla kodwa uyakwazi ukufuna ilona athenga amafoni uyakwazi uSimakade uyakwazi ama-excuse akho okungamkhonzeni yena ake ngichazela nansi into kumele uyi-understand so that uphile ukwazi lokho ngiyakulekelela before it's too late uma ungathiwa mina okay angeze sibonele mina uma ngathiwa mina ngithola umsebenzi eGoli uma ngithola umsebenzi ngisebenzele eGoli ngena ngo7 kungiphoqa ukuthi njoba ngihlala eFriday usho ukuthi angisuke ngesonto la ngiyolalela eGoli that's number 1 number 2 uma kuthiwa ngifuna umqashi eGoli kubele ngithole eduzane kwendawo eseduze nomsebenzi ukuze ngikwazi ukukhava isikhathi sokuya emsebenzini yani yonke lemizamo lezi because ngiyibophezele ekuthenini lo msebenzi ngiyadinga ngoba uyangikhokhela sakhula thina ekukhonzeni kwethu sasihamba uma kuthiwa la sikhonza khona kukude nala sihlala khona sasihamba siyolalela ngakhona sasikhanda ubudlelwane nobhuti abahlala eduze kwaseyinkonzweni siyazi ukuthi ngomgqibelo ntambama siyolala kubo osisi bethu bakhanda ubudlelwane nabanye osisi abahlala kuleyo ndawo noma kwabefundiswa balalela ngakuleyo ndawo ngemgqibelo ntambama benzela ukuthi bangabi late ngesonto ekseni ngeke uyenze lento le unless uyicommittile kumseveni uSimakade namhlanje bakhanda ama-excuse so that bangakwazi ukukhonza imoto angiyitholanga ukube umsebenzi ngabe uqashe nemoto ngabe uyenze yonke imizamo uNkulunkulu uyakwazi ukuthi uyakwazi uyenza imizamo eyintweni ezihlangane nempilo yakho ngoba uma kungagula umuntu la ungayithola imoto imali ingekho umise esibhedlela imizamo ongeke ukwazi ukuyizama ile eyiqondane nokukhonza uNkulunkulu yona imizamo angeke ukwazi ukuyizama but ukuhlangane nokunye uyakwazi ngiyakutshela manje uma ngathiwa uzofa manje ngohlanganisa u20,000 ongekho uhlanganisa ukhonza kodwa ngeke uyihlanganise imoto ukuthi angifuni ukufika late ngamana ngene ezikweletini ukuthi ngiyokwazi ukukhonza ngoba uNkulunkulu uyakwazi ukuthi uyibophezele kuphi amandla akho onke energy yakho yonke ama sacrifices akho onke wayenza makwenze njani la ngikhuluma ngoNkulunkulu ngikhulumela isonto angikhulumi ngesonto la ngikhulumela abantu abakhonza uSimakade abathi baba I will serve you ngesikhathi sami so ngamandla ami onke mangabikho into engikwazi ukwenza zonke izinto kodwa engakwazi ukwenzela wena cela kunikhumbuza lokho bafowethu ukuthi i-commitment ayesontweni ekukhonzeni uSimakade uyibophezela ekumkhonzeni uNkulunkulu ngicela ungakhohlisa abefundisi umfundisi wakakanali izulu isonto lakho leli likhulu obhalwe kuzona amabhukwini abanali izulu ngisho nopotsho ngeke bayokukhulumela kuNkulunkulu zibophezele ekuseveni yena ngamandla akho ngama resources akho ngoba uyena okwaziyo ukuthi uyibophezele kangakanani ekukhonzeni yena uyabaza abantu uNkulunkulu angabheja ngabo ongabadedela aphinde abatshela ukuthi ngiyamazi usibani bani mfakeni ibhotini lamafutha ashisayo ngingabheja ngalomzalwane commitment abanye bethu sagcina kuyibophezela emasontweni sibhalwe encwadini kuyaziwa ukuthi hayi uma kufika endabeni zemnikela hayi uzokhipha usibani bani hlala evele encwadini kodwa akaveli embusweni iBhayibheli lisho ukuthi uNkulunkulu uyabaza abanikelayo akalisho ukuthi uyabaza abathandazayo lisho ukuthi uyabaza abathi athendayo ithi iBhayibheli uyabaza abangabakhe those who belongs to him uyabaza uyayazi inhliziyo yakho uyazi imali yakho moyikhipha inomsindo iyakhulunyelwa uyayazi imali yakho inikelwa uma umuntu evumelana nawe mangathi wakhe wakuphikisa uyomvalela umpompi uyakwazi uNkulunkulu ukuthi imali yakho noma ngathi uvela umuhle kangakana uyayazi imali uyakwazi uNkulunkulu ukuthi imali yakho inamaganyana alandelwa ngemuva uma wakhe wanikelwa wabona umuntu edla ikota kuyabalisa hayi kulezi nsuku phela sehlalewo sinyama ngithi phela siyamnondla uyakwazi uNkulunkulu wena
kodwa ngizokhumbuza abantwana bakaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu uyabazi abangabakho. You will never keep on doing the same thing unless you have committed yourself. Unomunye umzalwane la engihlala ngimtshela ukuthi ngiyaqala ukubona umzalwane oyibophezela ngalendlela empilweni yakhe engabonwa umuntu. Engihlala ngimtshela lo mzalwane ukuthi ngiyaqala ukubona umzalwane oyibophezele ngalendlela futhi kungekho nomuntu ombonayo ongakwenza isihlangalaleni kungekho umuntu ombonayo ozomqhwabela izandla ukuthi well done. Bambalwa benza njalo bathi yenza into right noma ungekho okubonayo. Lento leyo iyenziwa i-commitment ukuthi ngayibophezela empilweni yami ukuthi I will do this noma ukhona ongibonayo noma ungekho ongibonayo. Commitment. Baningi abantu esababona thina bekhonza uNkosi kodwa bangakaze bayibophezela. Baningi ngami. Lo bafethu sicela ukukusho ebusuku kuyiholide ukuthi commitment ibophezela uma ufuna ukuyikhonza kahle uNkosi. Uyibophezela nasemndenini wakho. Le platform abantwana bakaNkulunkulu abasindisiwe egameni likaJesu. Bakhona lo angakholwa sathemba ungenele ukuzofunda ePhikisana. Commitment, commit yourself. Ukuthi uyikhonza ukuthi iBhayibheli womthanda uJehova uNkulunkulu wangamandla akho konke inhliziyo yakhe yonke. Umkhonza ekwazi yena ukuthi ngiyamazi lo. Ngeke ngiphike. Ngeke. Ufakazelwa uyena. Ungafakazelwa isonto ukuthiwa akalove esontweni ngoba khona abantu ithenjo zamasonto uthi abalovi. Kodwa abangekho embusweni wakhe bamaka iregister esonto ayi embusweni. I wonder uNkulunkulu meyibuka wena uthini ngawe. uNkulunkulu uyabaza bangabakho. Bafethu siyabonga kakhulu. Yiloko sikushoyo ebusuku umuntu ekhathele kodwa sikumemezela lokho simo sivumelana nathi noma singavumelani. Asishumayeli kanje bafethu ngoba kumnandi. I'm telling you Jesu ufakazi. Yabona njoba ngilungiselela ukuba ku life manje inhliziyo yami iyabalisa izimo zempilo zikunetha ngayo yonke indlela but always mawuvela because I've committed myself that I'll preach the gospel whether kuvumelana nami noma simo ukube bafethu nike niyazi ukuthi asishumayele ngoba kumnandi simemezela noma isimo singavumelani nathi ngoba sathi inkosi siyolumemezela ivangeli noma ngathi impilo ivumelana nathi noma isimo zempilo zingakithi noma ivumelana nathi kodwa will preach the gospel which is a sign kuNkulunkulu ukuthi asishumayele ngoba ku-right ukuthi siyalimemezela ivangeli ngoba impilo yethu ihambisana kahle silimemezela noma uwuze ukuthi but this thing is too much. Nathi singabantu sifana nani kuyazwela kunezikhathi zempilo kunemibuzo sometimes engaphenduleki but we will never keep quiet. Uthi uma uqeda ukhala inyembezi uyisula ukuthi but impilo iyaqhubeka ngoba asikazi athi yoshumela mhlazana impilo ivumelana nathi kusinetha njengani. Uthi umpostoli Paul sicindezelwa nxa zonke kodwa sidikibali. Siyazingelwa siyashawa kodwa asiqedwa. So siyafisa abangani zakwethu ukuthi izimo zempilo akuhlali kuvumelana nathi. Ngoba kuthiwa kuyenzeka empilweni bafowethu kube kuyenzeka kwesinye isikhathi sempilo kuthiwa sivumelekile ukukhuluma ngathi before sife. Beniyobuza ukuthi how pho wawuhlala uright kwakwenze njani ukuthi ngoba kwakumele kube kanjalo. Kodwa ke akukho ukuthi umpostoli Paul ayikho into esehlukanisa nothando lukaNkulunkulu. Abanye bethu bakhonza uNkulunkulu begula. Akugulela khona athi ngenxa yeleli level emzimbeni wami ngeke ngithule. Ngamane ngife kodwa ngimemezela uJesu eyinkosi. Ngiyobatshela abantu uJesu uyaphilisa engangiphilisanga mina. Ngiyobatshela ukuthi uJesu uyaphana imishado engangiphile. Ngiyobatshela abantu ukuthi uJesu uyondlana ngilamba mina.
uyabaza abantu abaqhubeka balimemezela ivangeli noma wathi izimo zempilo ayivumelani nabo. Abambonanga uJesu uthi yondlana ngoba kuondleke bona. Abambonanga uJesu ukuthi uyaphilisana ngoba kuphile bona. Bakusho lokho noma iva likubo ngoba uyabazi uNkulunkulu. Abangeke bakhulume ngoba izinto zenzeke kubona bathi siyamazi uNkulunkulu uyembathisana beshe begodola. Bathi yamazi uNkulunkulu uyayikhulisa intandane basho zabe ingane zihlupheke edonsa nzima. Bathi uNkulunkulu uyaphana umsebenzi kusho abantu abafunda baqeda isikolo kodwa bangawutholi umsebenzi. uNkulunkulu uyabaza abangabakhe abangeke bamphika ngenxa yezimo zempilo zokuthi bafunda isikolo kodwa abasebenzi. Uyabaza uNkulunkulu abakhuluma phambi kwa. Uyazi bafowethu into engikhuluma ngazo uyayazi. Kuneyikhathi empilweni la khona kube ngathi ungasuka ume phandle ukhala inyembezi kodwa uNkulunkulu waze wabukisa ngami ngikukhonza ngikwethemba. Abanye uthi umbhalo wamahubo uthi abanye bathemba inqola abanye bathemba amahashi kodwa thina siyothemba uJehova uNkulunkulu wethu. Ubona abantu baphethe bafaka iphandla abanye bafaka intambo kuba ngathi impilo iyaqhubeka. Kuwe umthemba uNkulunkulu ungaphethe lutho ungaphethe sawuthi ungaphethe manzi. Uyazi ukuthi uNkulunkulu uyangazi ukuthi angiphethe lutho. Abanye bamemeze ezintweni eziphathekayo. uNkulunkulu waze wabukisa ngami uvuka kusasa usula amehlo inyembe zigcwala amehlo uthi kodwa uJesu uyinkosi uyasindisa uyaphilisa uyaphana uyondlana. Kungenzeke lutho kuwe bathi sibonise ukuthi ukusho ngoba kwenze njani uthi angikusho akabe uNkulunkulu ngoba engimboneke uNkulunkulu ngokwemvelo yakhe. Lithi iBhayibheli ahleli khona ubumnyama buku isithunzi saguquka kanaso. uNkulunkulu uyabaza abantu ababambelele kuye abagxilile kuye hayi ngoba abanikeza izinto bembone uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu hayi ngezinto abayiphethe. uNkulunkulu uyabaza abangabakhe abangazelanga imishado abangazelanga imisebenzi abaqhubeka bemkhonza noma bangasebenzi. Uyabaza usima kuba sengathi futhi angazi noma yimina yini kuba sengathi once uNkulunkulu wakubona ukuthi uyamazi ngconywana kuba ngathi izimpi zibheka ngakuwe kakhulu kuba ngathi ngakuwe kuvela kwehlele kakhulu. Angazi lento noma niyayazi mafuthi kuba sengathi usimakade mama wakho wakubona ukuthi uyamqonda uyamazi kuba ngathi kwehlela kakhulu ngakuwe. Kuvele nje impela uze ukuthi kodwa kwenziwa yini simakade kwenziwa yini ukuthola umsebenzi kunezimo zakhona uthi uyashada kube nezimo zakhona uthi uthola ingane ube nezimo za once inkosi kube sengathi once yakubona ukuthi use uyayiqonda uyayazi zivela zinethe kakhulu ngapha ngakuwe. Once uNkulunkulu waze wa-understand ukuthi uyawuqonda umnikelo ukuthi yini umnikelo kuvela ngathi kubheda kakhulu ngapha ngakuwe kube nenkinga. Mina ngazi noma niya uNkulunkulu uyabazi abangabakhe uyabazi usimangane. Once wakubona ubaba ukuthi uyawuqonda umshado ukuthi yini zivela zokunethe uyakwazi ukuthi uyazi ukuthi angeke uxepa kodwa mfethu akazi noma yazi ukuthi ngisho beka abantu abazingela njengoba apostoli bazingela labo bezolwana. Namhlanje thina sifuna ukufana nabo ngokwamavisa engokwempilo yabo kodwa bakaze bamphika uJesu. Uthi umpostoli Paulo encwadini kaKorinto uthi kuba sengathi uNkulunkulu thina njengabapostoli usibeke sibe ngama firstborn noma amazibulo yokuhlatshwa ngenxa yevangeli. Bese ngathi yithi esibekwe phambili ukuthi sibe isibonelo enhluphekweni. Lento lela ngeke umkhonzo uNkulunkulu mawusamqhathanisa nomsebenzi. uNkulunkulu akabe uNkulunkulu because khona osebenzayo. Khona abamkhonza uNkulunkulu ngamandla akho abaphila impilo engcwele okudlula wena bagugele emakhaya. Ngicela ukugcina ngalokho. Ongizwe ngomoya ngenyama. Ngicela ngalokho. Ayikho into emnandi ngokukholwa. Mongeza umzalwane ethi ekumkhwaza kwamnandi ukukholwa. Uma ukholwa ngempela usindisiwe kulesi sikhathi samanje la lithi iBhayibheli siyihambi
ngeke uthi kumnandi ukukholwa. The only thing that esinayo thina igaranti after ukukholwa. That's why Apostle Paul athi inhlupho zakulesi sikhathi azikulinganisa nenkazimulo eyakwambula kuthina. Ayikho into emnandi ekukholweni ungathiwa ngisindisiwe ngiyamkhonza uSimakade bese ngithi kumnandi ukukholwa. Abukho ubumnandi ekukholweni. Sinegaranti ukuthi after ukukholwa there is a reward. Kumnandi ukukholwa uma uyigundwana, kodwa akumnandi ukukholwa if ngempela you are rooted in Christ. Ngeke ukuthi kumnandi ukukholwa. Akumnandi ukuthi umuntu lithi iBhayibheli hamba ubuyisana noxabene nawe ube wena uyoxolisa umuntu one wena. Ngeke kube mnandi. Ngeke kube mnandi ekutheni lithi iBhayibheli abanizingelayo nibanikeza ukudla nithandazela izitha zenu bese uthi kumnandi ukukholwa. Into ebumnandi sinayo igaranti nokuthi amen zonke ezempilo iBhayibheli uNkulunkulu uthe uJesu masi kuyo sinikeza ukuthula, sibanele ukuthula kuye. Uma ukholwa ngempela kumnandi ukholwa. Kumnandi ukukholwa uma uyigundana. uNkulunkulu uyabaza bangabakho. Ayikho into emnandi ngokukholwa ngoba uSathana kulabo abagxile kuyo bazama ngamadoda, abazama ngamakhosikazi, mabegejela abazama ngeingane, mogeje einganeni abazama ngomakhelwane, mogejela akuzama emsebenzini, akuzama emateksini, ngeke wena uma ukuye umaketwa ngaye yonke indawo. Uma ukholwa lokhu kwangempela, ngikhuluma ngokusonta mina, kumnandi ukusonta. Ufetha siyeke kodwa uSimakade uNkulunkulu wethu uyabaza bangabakho. Yabona njengoba kusekusasa lokho, njengoba sikhuluma kumanje kukhona uSathane obamakethe ngabayeni babo abanye nje ufuna balale bangakhulumisani. Uma wakho ukugeje ngomyeni wakho umuntu lo uzavelile kuSathane uma wakho ukugeje uzokuzama ngengane ekseni khona ezovuka kusasa uniform ingasekho, khona ezovuka enye isishile ukufunakala wena. Uma wakugeja lapho khuleka osebenza nabo bakulindile emsebenzini basazokugila strong. Wageja la bakhona emateksini, bakhona abahamba ngeemoto, basazokuthola nasegarage uthi ufaka udiesel wakufakela upetrol. uSathane ufuna wena. Akumnandi ukukholwa. Kodwa uNkulunkulu uyasazi ukuthi amen zonke ezempilo kushayeka nokuqindezeleka kwethu sime esiqonde kuyena. Amnandi ukhona. Lokho sifuna ukucizelela kumnandi ukukholwa. More especially if you are rooted in Christ. Uzingelwa ngxazonke. Inhloso ukuthi tholakala unecala. uNkulunkulu etshela uAbraham uthi hamba phambi kwamaAbraham ungabi necala, ungabi nechashazi, mawungabikho into uSathane kumangalela ngayo. Uma ukholwa kodwa kumnandi mawusonta. Angisho mina labafowethu abayisontela kusonto enye into ukukholwa enye into. Ukukholwa kumnandi ukuthi kukhona umuntu wakhulisa ingwa, khona ubaba wakushada wakushiya nezingane wasala wakhulisa ingane, zithi seyindala ingane abuye athi azoxolisa. iBhayibheli lithi must forgive. Akumnandi mama, kumnandi. Kumnandi. Uzwe uthi enhlizweni yami lo baba uthi ngasamukele umoya ngcela uthi kodwa indoda yakho yakulobola. Forgive. Xola. Uzwe this thing is too much athi xole must forgive. Ngeke kwambutshela abantu kumnandi ukukholwa. Kumnandi. Sisekelo sokukholwa sime sinalo luphawu lokuthi uNkulunkulu uyabaza bangabakho nokuthi abaphathi gama likaJehova uNkulunkulu wethu noma igama likaKristu abadede ukubonakala kubo. uNkulunkulu uyabaza abantu abawothathekile abaluthekayo, abaluthwa yizwe esiphila kulona. Uyabaza uNkulunkulu abayihlukanisele yena, abangaluthwa impilo yalesikhathi sanamhlanje, abangaluthwa amafashion. Lithi iBhayibheli othanda izinto zalelizwe, othanda izwi nezinto ekhona ezweni ume isitha senkosi ebuya. Uyabaza uNkulunkulu osisibetha abaphume ezintweni zalelizwe, abangaluthwa indlela yokuphila. Bakhona osisibethe bebephila kahle, behlonipheka, begqoka behloniphekile, balutheka. Ngoba wayekwazi uNkulunkulu ukuthi you are not rooted. Lokhu ubungcwelenyana bakho lo ubuphila because uphakathi kwabazalwane. Wabo na ubone emhlazana uthola freedom. Wayegoli, wayeThekwini, wayakuphi wayiphatha wena. Kuba ngathi uyadevelopa kanti ukuduka kwakho. Uyakwazi uSimakade wena ukuthi nalokugqoka okuhloniphe ugqoka mawuphambi kwabantu.
mawuhleli wedwa uvela ube nondindi ufake ikete encane uyakwazi uSimakade ukuthi not rooted uqokela ukuhlonipha nokuthi bobrother bakubona njengo-wife material but you are not wife material. Wife material bakubuya actwa kodwa ngale behind kwabanye abantu unondindo awuhlukanile noma hoja abadayisa ngomzimba uyakwazi uSimakade wena inoziwe yithi singakwazi ukuthi masukubuka sibona umfazi uNkulunkulu ukuyothi akusumfazi lo ukuthi awumazi uyakwazi uSimakade. Le platform abantwana bakaNkulunkulu abasindisiwe egameni likaJesu makhono la ngakholwa sethemba ngeniluzo abanye benu nje uNkulunkulu enqabela ukuthi ngashadi nalamadoda ngoba uNkulunkulu eyazi le ndoda ukuthi akugxilile lokho kuyamba kuyothwala ngelinye ilanga mhla izimo zempilo zamnetha. Baningi abefundisi le genge encane yama young lion ithwale ngamakhosikazi abo bayathwala labafana labancane abashumela abafuna impilo ephezulu abafuna ukuhamba ngeemoto nezindle ephezulu ziyathwala lezi zinto. Wena ubona indoda evuthayo neshumela uyakwazi lokho mfana ukuthi akugxilile uzwane evutha namhlanje kodwa umhlaza amnetha kusasa uyahamba ayolanda amandla. Ama young lion amaningi athwala ngamakhosikazi abo kuthiwa ushawe ikhanda ugule kwangaqonda wesibhedlela wafela lapho bayathwala labafana. uNkulunkulu uyayazi le ndoda yakho oyibona njengendoda ukuthi lokhu ayixilile kusasa uyolanda izigubu bulala ingane zakhe abulala unkosikazi wakhe ukuze athola amandla aqhubeka. Abafundisi abaningi legenge encane hamba yolanda imithi amakhosikazi akhona vela ashawa ikhanda nje into engaqondakala ovela waginqika nemoto uthi ukuloku kufa kungaqondakali nje ukuthi okwasho kwacima wasala izibani uhambe yolanda. uNkulunkulu uyayazi leyo ndoda le ukuthi this man is not rooted. Nawazi mhlasane edulela sanithulela labafana laba enibancoma kabi ingcebo zenkosi ezashonela amakhosikazi iningi labo bathwele ngamakhosikazi abo. Nina nzoba zibhathi kodwa uNkulunkulu uyabazi abakhala kanye nathi ekhala inyembezi engonyazi ukuthi umkaka umfake ebhodleleni umenze umkhovu ukhanda ngayo imali uvutha kangaka nje uvuthiswa ingane zakhe abanye bathwela ngama spams abashumeli babuya ngokuzolala. Yabazi uSimakade wena ungazi noma ngathi wasiyangichaza lezi zinto bayizitha ngoba nawo umkhovu kanye nayo kodwa sigcineni ngalokho uNkulunkulu uyabazi abangabakhe uyasazi uSimakade bafowethu. Noma singaphatha amaBhayibheli sonke sivutha sonke sibe nezambulo sonke sinconywe sonke sikhanda life sonke uyasazi uNkulunkulu ukuthi labo life abanye wo life bethu kuyayethu prove a point ukuthi we can do better than others. Uyawazi uNkulunkulu uyabazi abanye abala because kuumthwalo ukubona ukumemezela ivangeli uyasazi uSimakade. I'm telling you khohlisa bonke abantu as we speak right now khona abantu besifazane balele namadoda as we speak right now abanye balambisa abazali babo emakhaya bondlana nendoda bayithengela yonke into abazali bakhe bayalamba besathi ngikhola. uNkulunkulu uyakwazi ukuthi uyiqili elikhothe emhlaba ayikho ngicela bofuthi angazi manje umuntu wayephepha lesikhathi kangaka ukuphila kahle noNkulunkulu kunciphisa ama-prayer request amaningi. Lokhaza ukuthi ukuzama konke kusemandleni ukwenza intando yakhe iyayinciphisa nezinto eziningi kumele uyithandazela. Best ukuthi you are following ama-principle afunakalayo embusweni wakhe. Umuntu othandaza kakhulu amagama esiGreek nesiHebheru akalutho kunomuntu ogcina ama-principle ngoba uma mina ngikwazi ukugcina ama-principle asembusweni nalo othandaza kakhulu ovuta kakhulu nenza zonke lezi zinto lezi yimina ongcono ogcina imiyalo yakhe kunokuthi ngivuthe kakhulu. So ngamanye amagama lo ovutha uthandaza 5 hours bese kuba nomuntu ogcina imiyalo yakhe kodwa uthandaza 1 minute uyazwakala kangconywana lo ka 1 minute unalo thandaza 3 hours ethandaza umthandazo omude kodwa ungana meaning because uthandaza ngendebe ezinukayo enganali iqiniso nobuqili bese uba nomuntu othandaza noma 30 seconds asho amagama amabili kodwa ephuma eqinisweni enhliziyo ehlanzekileyo ibe ne meaning. Ungabu-act ukhonza ungabu-act ubungcwele uNkulunkulu uyakwazi gcina uku-acta kithi kuphela kodwa moya kuyena you must be honest ukuthi I've never committed myself to serve you. As a result ngiyakwazi ukuyibophezela ezintweni ezahlukahlukene kodwa hayi kuwe. It's a piece of advice. Abanye bethu sisashumela ngoba sisanikeza imali emasontweni
thina sinebhadi ke ngoba la sikhonza khona siyitholi bakhona bazonasikhonza nabo la sinebhadi thina lahlangela khona siholelwa ngitholi nesenta ayikho imali mina ngikhumbula ukuthi bathi sikuphana imali silimemezela ivangeli noma unganalutho mina ngoko angazi noma abanye bayakwazi mina ngibona ngiba neindleko kakhulu because of endawo ngithi mina kube uthiwa alikho ibandla esihlanganyela kulona ngaba ngiright kakhulu ngaba ngikhululeke kakhulu ngoba angazi kuyaphambana abanye bayaholelwa thina yithi esilahlekela angabe kulahlekela yithi esisacrificeayo ukuze ibandla liqhubeke edingwenza khona angazi noma kuphambana kanje kodwa abanye ibona abalukuzanayo ibona abakhokhelwayo angazi lento yenzeka kanjani thina yithina sacrificeayo uma kuthiwa kufuneka lokuthi uthi abazalwane nizogcwalisela ngokuthi kodwa abanye bayahola siyanibongela bafowethu siyanibongela akazi mina leti iphaphana kanjani akazi ngithi mina kube ibandla likho mina ngaba ngiphila kahle ngempela kodwa angisacrifice ndawo nje ngiright abanye ibona boholayo bayazabaye ukuthi mhlazana lathi waliyavala leli bandla ngeke asakhonza ngoba uyabalisa siyekeni bafuthu ngenani bafuthu amaminiti ambalwa bese siyaphumula umuntu ukhathele kodwa ke solimemezela ivangeli ihamba nama nokuyibophezela ama-sacrifice hamba nama-sacrifice sanibongela nina nokushayelwa amaphathi nibongwa ukusebenza kwenu thina siyazi uma yenzekile nakhona uyenzeka leso bafethu hhayi kumnandi ukhole bafethu hhayi kumnandi makhona urequestile bafethu siyacela asho ukuthi urequestile ngikhuluma kahle khona abazalwane esikhonza nabo la angikwazi ukuqamba amanga bekhona mina ngikhumbula ukuthi bayakuthanda imali siyabonga heyi angikwazi sis be greeted siyabikelela sesegabeni likajesu. Be greeted to everybody in the mighty name of Jesus Christ. Hey, Amen, amen, sis. I wouldn't even know where to start, but you see, when we commit, it means that we are choosing to belong fully to Christ. You know, we choose that we will follow him without turning back. So if I can just refer to a scripture, Luke number 9, verse 62. uJesu uthi anyone who starts to plow and keeps looking back is no use for the kingdom of God. Why? Because they are not ready to commit. They are still attached to their old lives, and they are still not focused fully on the direction of God. So when we decide to make a commitment, we must become consistent. You see, you cannot say you are committed to God, but you are not consistent in doing his will. For example, lapha in Galatians 6, verse number 9, we must not get tired of doing good, because in the end we will reap a reward. Meaning you must be consistent in doing good because it is pleasing in the eyes of God. I can't say today I will buy somebody onganasinkwa isinkwa namhlanje, but then tomorrow ngithi today, even though I have money, I will skip. Angithi ngimthengele izolo. Let me give somebody else a chance. Let me give somebody else a chance. It means I'm not consistent, because once I'm consistent, then I'm not even focused on who else is helping this person. If it is put upon me to help them, I will be consistent in doing the will of God. And again, once we decided that we want to be committed, and then we've chosen to be consistent, then we cannot compromise. Once you are committed to the things of the Lord, once you are committed to his kingdom, to serving him, there is no room where we can compromise. Why am I saying this? Because there go Revelations 3, go 15 na go 16, uti, I know your works. You are neither hot or cold. Uti, I wish you could be either cold or hot, but because you are neither, I will spit you out of my mouth. Why? Because you are wavering between two. You are not ready to commit. In Kumbuza, when we read
I think if angiphazami, if I can just double check, First Kings, Elijah lapha Mount Carmel. Uti, how long will you waver between two opinions? If the Lord be God, follow him. But if Baal, then follow him. Then the people kept quiet. Nobody was willing to answer because people were not ready to commit. Bathula, meaning they had divided commitment. They had God, plan A. However, if it fails here, masincike kancane ku plan B kuBaal. Yes. That's why Bathula, they did not want to make that commitment. Bese athi ku 1 Kings 18 verse 24, call on the name of your God, and I will call on the name of the Lord, and the God that answers by fire, let him be God. So when we are committed, we prove this by our trust in God, irrespective of the pressures that come along. Sithembela yena. It doesn't matter even if you are alone in your corner and there's 450 in the other corner. We still trust in him. So it makes me wonder, and I want to leave it with this question. Because we hear now believers saying that they are spiritual Israelites. I want to ask them the same question eyabuzwa Elijah. If God is God, or if Baal be God, choose one. Who will they choose? Will they waver between the two because they don't want to commit? Will they keep quiet or will they make a choice? That's the question that I want to leave everybody with. Who are you going to choose? Are you going to make a choice or are you going to keep quiet? Ngicela ukuyishiya lapho. Siyabonga kakhulu commitment ukuyibophezela. uJoshua wakhe wabona abantwana bakwaIsrayeli bemanqikanqika bekhonza uNkulunkulu bey'ntabeni zama-Amori, bakhonza onkulunkulu bamaFilisti. Basithi no, akuhambi kanjalo. Akwazi ukukhonza uNkulunkulu ungayibophezela okhonzeni yena. Ithi iBhayibheli wathatha yena nomndeni wakathi mina nomkami, mina nomndeni wami, we have committed ourselves to serve the Lord. So ke phumela nobala nifuna ukukhonza abantu, because if we have decided ukuserve inkosi, it means siyayibophezela nasekuyikhonzeni uSimakade. Asixubi ukhonza kwethu bafowethu, siyamkhonza uSimakade, kodwa kunento eyodwa singakaze saze sayenza, ukuyibophezela nasey'meni zempilo ukuthi ngeke sigudluka ekumkhonzeni uSimakade. Amantombazane wonke aphuma eshona le uyibophezela ukuthi ngamana ngisale ngingedwa ngibe intombazana eyivela isindisiwe, noma ngathi umhlaba wonke ubheke le, kodwa ngizoma ngingedwa. Hayi ukuthi noma ngathiwa bathi ku-right konke kuvumelekile, but mina ngedwa I've decided ukuthi ngiyomkhonza uSimakade, futhi ngiyayibophezela ekuthenini ayikho into eyongishintsha ekumkhonzeni ngale ndlela uma ethokozile ngami, ethi mengibuka athi ngiyathokoza ngalo. Noma bashintsha bonke, you will never compromise. Ukube sadecide ukucompromise ivangeli, ngaba sikude kakhulu manje nempilo, ngaba sihamba ngemoto ephezulu, hlala endaweni yokuthi ngaba sidumile nathi singama-celebrity ye-evangeli, but we have decided ukuthi ngamana sidonse nzima empilweni, but preaching pure gospel eyosilambisa kodwa eyoba yiqiniso, eyothi mangiqeda ukushumayela ngizwe inhliziyo yami ngifakazela ukuthi ukhulume okuthunyiwe, awucompromisanga for your own benefit. Ukuyibophezela kukwenza ukuthi ukwazi ukuma wena wedwa, ume ezidlangalaleni uthi ngiyomemezela uJesu yena yedwa le ngemthini ohlazo esitakule emanyaleni. Ukuyibophezela kungaphezulu kokusonta nokucula namaculo esonto noku-athenda enkonzweni. Uyabazi uNkulunkulu abangabakho, uyabazi uSimakade abayomela noma uthi umhlaba wonke ubhekele. Wena uhamba noquqaba, uhamba nabahamba nazo. That's why ungayiboni entero. Ukuyibophezela kukwenza ukuthi namehlaka kamoya angavuleki nendlela awukwazi ukwehlukanisa ukukhuluma kukaNkulunkulu nokukhuluma kwabantu. Uvumela yonke into mabaqhwaba izandla uyaqhwaba, awazi mathi amen, awazi nolo amen simusho ngoba kuyiqiniso, ngoba uphakathi esicukwini ukule kuqabela uhambayo lwazi nolibhekile. Ukuyibophezela kukwenza ungakwazi nokuhlukana
imidlalo lento eyiqiniso ngoba awulazi neqiniso wenza okwenziwayo mampromise siyabingelela idala yagcina namaphesha kwezilwandle siyabingelela egameni likaJesu amen Ayibonge bantu abasekhaya. amen Hawu ayibonge bantu siyabingelela Amen, amen. Hayi ngiyabingelela nami ngiyajabula ukunifica namhlanje ngithi awu Nkosi yami ngabafica namhlanje kahle ngi-off. Hey, hayi cha bandla ibambene lana. Ibambene nami namhlanje ngiyakwazi ukukhuluma. Akumenyezwa phela lana bafethu, akumemezeki ukuthi nje namhlanje ngiphusu. Kwesinye isikhathi ngibamba ngama-earphone, thothi ifoni le ngilalele, angikwazi ukucofa screen, angikwazi ukuphawula unless namhlanje-ke bengikwazi nokucofa i-screen ngithi asengingene nje ngibingelele ngisho ukuthi cha nami inkosi ngiyayiphilela ukuthula ebandleni. mina ngakubona ungathiwa senenkosi Nakuba ngisaphila nakuba ngisekhona angiphambene futhi nokusho ukuthi kubuhlungu ukukholwa kodwa ngithi kimi kwaba yikhambe lelapho kubi. Hey yabona emhlazane ngahlangana noJesu kwaba ukuxazululeka kwey'nkinga ezaziningi. Ukukholwa akukho lula kodwa ukukholwa kulula, angazi ngiyazwakala yini. Zaziningi izinto ezazenziwa lapha ekhaya, akukho lula ukukholwa kodwa ukukholwa kulula. Akusikona ukwembulekelwa kaNombani ukuthi ukukholwa akukho lula kodwa futhi ukukholwa kulula. Angeke akusinombani ongabona lokho. Ngithi uma ngithi kulula ukukholwa ngishiso yini? Ngishiso ukuthi uma ngabe ungakholwa, uma kunenkinga nesimo obhekene naso, kufanele ufune impendulo endaweni eziningi, ubambuyeka. Uqale emaladini wenza iladi kufika izangoma kufika izayoni zithi hayi alihambanga kahle ngalesikhathi sifikile la ekhaya bekungekho inhlambuluko phakathi kwenu athi omunye akwenzekanga kahle kufanele niphinde niqale phansi. Uma kungekho ukukholwa ubambuyeka uhamba ufuna impendulo ungenayo ishow ukuthi lo befikile ufike nempendulo ekuyiyona yona noma lo usezofanele uphinde uthole omunye uhamba ubuze ebantwini ngempilo yakho. Kodwa mawukholwa uyazi ukuthi nginendawo eyodwa noma ngabe izinto zingabheka phansi kangakanani noma zingabheka phezulu kangakanani kodwa nginendawo eyodwa engizobuza kuyona isemadolweni ukuthi ngishone phansi ngithi yena uNkulunkulu uyalazi iqiniso kuthi sekumnyama kuthi uncwabile ngesonto ledlule waphinde wancwaba kuleli sonto waphinde wancwaba next week kodwa wena uqhubeke njengoJob uthi inkosi yazi uthi ngiyazi ukuthi icebo lakhe lingevinjo. Uba nendawo eyodwa obambelela kuyo nothembela kuyo nekunikeza ukuthula kuthi sekuthiwa bona ama-psychologist ubona ama-physiologist ubona ama-counseling uthi kodwa uma kuwukuthi lo muntu angeke akwazi ukufinyelela ekujuleni kwenhliziyo yami kuyafana uma ngabe sengilubeka udaba lakho uzokhipha impendulo ethi kungaphezulu kwamandla engathi kukhona into engcono oyidingayo kunalokhu mina engingakusho uthi suyibekile into indaba yakho athi beka isandla sakho esifubeni umuntu ezama ukuku-advise udaba lakho lungaphezulu kwamandla akho athi yena qala uzixolele wena uzibuze ukuthi bengike ngazenzani. Kusho umuntu udidwa umuntu ophambi kwakhe ezwa nenkinga kodwa mawunethemba elilodwa eliwuNkulunkulu ophezulu konke nohlula imicabango yomuntu kuyenzeka ukuthi sekukwehlelile ungashawa stroke kuthi sekukwehlelile kungatholakala iBP kuthi sekukwehlelile ungatholakala ishukela kuthi sekukwehlelile ungatholakali ukhathalelwa imithambo yengqondo nemithambo yenhliziyo ngoba uyazi ukuthi kunendawo eyodwa onayo isemadolweni kunoNkulunkulu oyedwa onayo. Awuhamba ubuzisa ukuthi namhlanje fanele ngiye ebuhleni kusasa fanele ngiyezayoni ngale lala ngafanele ngiye entabeni yase ZCC. Uba nendawo
indawo eyodwa obuza kuyona mase ukholiwe. Yikho mina kimi ngabona ngathi ukukholwa kube lula ngoba unkinywa izinto ebusuku kodwa ubike endaweni eyodwa, awuhamba uphuma ungena, awunankulunkulu ekuthi makuwukuthi kufanele uthathe uhambo mhlasimpe uyofuna umsebenzi ukuthi weqala uyogoduka uye ekhaya ufike uthola umuntu omdala udlule emsamo uqale ushisele impepha andukuba ulishiye ikhaya kodwa uhamba uye emadolweni uthi Nkosi kusukela namhlanje sengiyahamba. Uhamba wena uyayazi indlela futhi uyivumile, ngiyazi ukuthi if you grant me this way kuzophumelela ngenxa usuya unokuthula mawukholwa. Kukhona ilizwe laphana kuHagai 2 elithi inkazimulo angazi yendle endala ayinakufaniswa nenkazimulo yendle entsha. Uthi uNkulunkulu into azoyenza usuyazi wena ukuthi uma kukhona into edilikayo uNkulunkulu wenza into entsha engcono kakhulu kunalento ekade ikhona ekuqaleni wena ubambelele kuyona. Usuyazi bathi abantu mabefika bebona isimo sakho babuzwane bethi uyazi ukuthi lento obhekene nayo unebhadi, wena wazi ukuthi mina ibhadi anginalo, ishwa nginalo. Usathana akamehlula uNkulunkulu. Bathi mabethi wagadla usathane empilweni yakho usho wena ngaphakathi enhlizweni yakho ukuthi kodwa ngiyazi ukuthi uNkulunkulu wami akahlulwa usathana. Angikwazi ukunikeza usathana udumo ngoba mina ngisiyena umngani kaSathana. Uthi umuntu esengitshelile ukuthi yazi ukuthi usathana ugadlile empilweni yakho, ngithi mina okusalayo uNkulunkulu bekade ekhona. Engikwaziyo futhi ukuthi wami uNkulunkulu akahlulwa usathana. Ngiyazi ukuthi lento eyenzekile uNkulunkulu uvumile ngoba uyena ohlale khona empilweni yami. Uma uzinikela kuNkulunkulu awudingi izinto nama views abantu kodwa impendulo zakho zihlale kuthenini wena wazini ngoNkulunkulu ngoba ulokhu ushila uthi uyabaza abangabakhe kuthi sekuthiwa unikeza isolution yokuthi yenza into ethile uthi kodwa mina ngiyazi ukuthi umhlengi wami uyaphila. Bake bathi abangani bakaJobe kuJobe emfowethu uyabona indlela esezikushaye ngayo kube nguwena ngabe ukhuluma iqiniso ukuthi uNkulunkulu wenzeni ukuze uNkulunkulu akuxolele uthi uJobe uma ngabe waye khona wayebukile angani noma wabheka phansi noma wabamba isifuba noma waba namahloni noma wenze njani maphendulo wathi kodwa uJobe kubangani bakhe sebethi wonile kuNkulunkulu kungcono avume isono sakhe bese ayaxolelwa khona ezodlula kulobu buhlungu abhekene nabo. Ukuthi uJobe waphendula wathi kubangani bakhe kodwa mina noma ngabe ngizifuna ngizibheka nina nithi ngonile ngenxa yokuthi nibona ubuhlungu engibhekene nabo ngazi into eyodwa ukuthi icebo lakhe lingevinjo wakubona ngale ukuthi lokho kwenzeka akusiki ukuthi ngonile kodwa kusecebeni likaNkulunkulu ukuthi udumo lubheke kuye ukuthi kahle kahle mawusezimeni awulishintshi yini ithembo nalo. Kukhona umuntu othi umengene ezimeni adideke ukuthi umntwana kaNkulunkulu kwamela abeke ithemba lakhe kuNkulunkulu. Ungadideki babuzwana mawukuthi ushumayela ivangeli lingakukhokheli ngoba kuthiwa umvuzo wabantu abawamukele emhlabeni usuke sewukhona kubo kodwa kuthiwa bamukela umvuzo omkhulu abamukelisa umvuzo wabo emazulwini kunabamukelisa umvuzo wabo emhlabeni because uzogcina usukhohliwe ukuthi lento yenza ingeyomvuzo wasezulwini uma sikukhokhela. Kanti uma kuwukuthi ukhokhelwa uNkulunkulu uzogcina uhlele ukuthi mina ngumntwana kaNkulunkulu. Uzogcina usukhohliwe ukuthi ngiye enkonzweni mina ngiyisikhonzi sikaNkulunkulu elithizwi omkhulu kunana ngabe yisikhonzi senu. Uzogcina usukhohliwe ukuthi uyisikhonzi mawuthola inkokhelo ukuthini ucabanga ukuthi mawuye enkonzweni uye emsebenzini kuzogcina sekuconvertekile icebo likaNkulunkulu. Uzogcina usungasafuni ukuthi abantu abanye mabafakaze ngoba uzozizwa sengathi awungenanga emsebenzini. Uzogcina sowuvimba ukukhuluma kukaNkulunkulu ngoba kufanele uhlale umile ngoba sekwakhela enhlizweni yakho ukuthi engathi uye emsebenzini uma uye enkonzweni ngoba wazi ukuthi uyakhokhelwa. Uzogcina sowuvimba nendawo kaNkulunkulu. Uzogcina sowunezihlalo eziphezulu ngoba wazi ukuthi isikhundla sami lesi njenge-HOD emsebenzini nge-CEO wenkampanini. Kodwa makuwukuthi uNkulunkulu wenza ukuthi ungakhokhelwa uzogcina wazi ukuthi mina inkokhelo yami ikuNkulunkulu njengesisebenzi. Athi uPaul mina siboshwe enkosini.
athi mina siboshwe enkosini okusho ukuthi uyazi ukuthi noma ngikuthanda ukwenza njengokwenza kwabantu noma ngithanda ukuhamba njengokuhamba kwabantu ngenxa yokuthi angisisi siboshwe ebantwini ngiyisiboshwe enkosini uthi mina engikuthandayo angikwenzi kodwa lokho engingakuthandi yikona engikwenzayo ngenxa yokuthi uyisiboshwe enkosini nathi siyathanda ukuhamba siye emagroovini makama weekend siyakuthanda ukuthi nathi siye endaweni esizwa kuphithizela kuzona kodwa ngenxa yokuthi siyiziboshwe enkosini siyaye sifikelwe into ukuthi lokho akukuhle kubi akuncomeke emehlweni kaNkuluNkulu uyabaza abangabakhe into ozokwenza ukuthi wazi ukuthi ukukholwa kumnandi futhi ukukholwa kuyahambeka ukuthi awuzuphithizeliswa izinto eziningi awuzushintshwa imibono yabantu kodwa wena ngoba uyazi ukuthi ngingokwaNkuluNkulu noma ngabe impendulo zakho uziboni noma ngabe impilo yakho ibheke phansi kangakanani uzokwazi ukuthi I have only one answer. That is God. Noma bangakhuluma babeka imbono abantu ngempilo yami noma ngabe bangacaphuna ama chapter ukuthi mesisi nje kusuke sekwenza uSathane kuzofika ukuthi unethembe lilodwa lokuthi wena yakho impilo uyibuza kuNkulunkulu if unesiqiniseko sokuthi unophawu ebunzini lakho ukuthi kubeki uphawu olwemvu ezicapheni zabo ukuthi mayifika ingilosi yokubhubhisa neyenkemba angeke izibabulala abantwana bakaNkulunkulu if you know ukuthi you have a sign yokuthi umntana kaNkulunkulu you will rest assured ukuthi whatever that is happening in your life uNkulunkulu uvumile bekakhona kuthiwa kuhlala kusho wena mawuthandaza uthi ungumgcini kaIsrayeli akozela kalala ubusuku nemini pho kungenzakalani mayekhona angavumi noma angaboni wena hlale kuthulene okukuyo kuthiwa masese enikeza inkazimulo yendlu entsha unikeza inkazimulo bese anikeze nokuthula kuyo indlu entsha unika inkazimulo kuyothi ukuthi ukukholwa kubuhlungu uyothi ukukholwa kunzima kodwa uzibona izinto kodwa yena uyokunikeza ukuthula okudlula ukuqonda kwengqondo yomuntu uyokunikeza ukuthula okudlula ukuqonda komuntu okubhekile ukuthi kufuze ngabe ubabuzana kaSashumayeli fuze ngabe usibanibana kaSamile kodwa bakubona abantu umile ukhululekile ngoba inhliziyo yakho inokuthula ukuthi umnikazi wempendulo neanswer ngempilo yakho ukhona inkosi yomusa inibusise ngiyaphila ngiyamthanda kakhulu uJesu amen siyabonga kakhulu phesheya kwelwandle siyabonga nezulu akazi usikhohle siyabonga kakhulu Nkosi siyabonga kakhulu bafundisi Nkosi yami kudlaliwe ngami awubabuzwana Nkosi yami uNkulunkulu emuhle undodakazi ungijoyinile einsukwini ezimbili naye uselana siyabonga kakhulu uhambeka ngiyabonga kakhulu nibe right bazalwane bami ngiyanithanda kakhulu ngiyamthanda kakhulu uNkulunkulu nalana Nkosi yami ayikho indawo yokukhonza okwamanje kodwa ngizoyithola mhlawumbe ekuhambeni kwesikhathi kodwa uNkulunkulu ngisamthanda futhi alikho engithembe enginalo ayikho enye into engeke ngicabange ngisagcinwe yikho nje ukuthi noma ngila kodwa uyangazi noma ngaba sehlane noma ngahamba edesert kodwa uNkulunkulu uyangazi uyazi futhi ukuthi nami ngazi yena yedwa noma ngabe kungenzakala uyazi ukuthi ngazi yena so nje ngiyabonga kakhulu nibe kahle bazalwane bami siyabonga kakhulu sisho njalo bazalwane siyabonga mampromise mazweni sisho njalo bazalwane ebusuku ukuthi uNkulunkulu uyabaza abangabakho uyasazi sonke nokuyibophezela kwethu mama sibingelele egameni kaJesu sathemba mama yaphila makhona ba requestile wafethu basho ukuthi ba requestile mama Simangele siyabingelela Asibingelele mfundisi niyaphila siyaphila manjani siyaphila Ncebo sibingelele abazalwane abakhona amen mama nginento okhuluma ngayo engihlale ngiyibuza njalo mfundisi wami ukuthi uma ngabe sitetema kangaka sabazalwane kuseza isikhathi esenzima webazalwane kuseza these new ideas upresident umemezele ngawo last speech sakhe asenzile ukhulume ngawo ama-ID azayo ama-ID amanamba sekuqala iy'namba manje izoba sesiphongweni noma esandleni now kuzothengwa manje ngendlela ethize emashophu so uma ngabe uwumzalwane ungakabi committed
ngoba siyeza lesi sikhathi and sesiseduze kakhulu. They are running for 2030. We are in 2026, so it's 3 years from now. Masibala. Isitha silwela ukuthi by then everything, the whole overall of whatever they are doing by 2030 it would be starting. So uma ngabe ungakhommithanga manje okusho ukuthi ngoba phela kusazofika indlala, hayi ngoba ukudla kungekho. Yebo. Kuzofika indlala ngoba kuzofanele ukuthi uma uya esitolo uyothenga ube nenamba esiphongweni. So bazalwane, uma ngabe sisahlulwa ukukhomitha ukuyokhonza nje kuphela nokufunda izwi nokukhuleka mawuvala umnyango, sizoba njani isikhathi ngoba thina bazalwane sinezabanyana nje uzosibeka nyana, hayi ngoba kuwukuthi, hayi ngoba kuwukuthi, hayi uNkulunkulu uyabonelela. Asifuni ukuthi sikhulumule sibe nqunu phambi kwakhe. Sifuna ukuya kuyena sigqokile abese ngasakwazi ukusigqokisa ngoba thina siya kuye simcabangele. Njengoba usho umfundisi ukuthi masikhuleka sifuna ukuba seyimoyeni pedestal, sibe neconnection nabafundisi abathize namabandla athize nomama abathize, sikuma group ngoba sifuna ukubelonga. Mase sifikile isikhathi la uzofunwa wena ukuthi umephi. Njengoba uthi uyamthanda, umthanda ngenhliziyo yakho yonke, nengqondo yakho yonke, nangomoya wakho wonke na wena. Before uyothanda umakhelwane wakho kuqalwa ngawe. Kuthiwa wena mthande ngazo zonke lezi izinto ezintathu. So before you are saying I love my neighbor, njengoba usho umfundisi ukuthi ngeke ugijime uyokuthandazela iSouth Africa ungakakwazi wena ukuma kuye uthi ngiza kuwe nginje baba, ngiyahluleka, nginokuhleba okuyisimanga, imina futhi engiye ngiqala itopic, kuyangihlula, umlomo wami awuvaleki. Manje ngoba siyeza lesi sikhathi sama digital IDs, ngempela kuzothiwa yonke into iya digitalize. Makuthiwa digital bazalwane, we are talking about number. Digital, it's digits. So now we are going to numbers, which the number that we all know as a Christian or abazalwane ukuthi yipi number esikhuluma ngayo ezobifuneka that time. So uma ngabe ngempela uhluleka ukukhomitha manje ezintweni ezincane, ngalesa sikhathi indlala isifikile, kuyokwenzeka kanjani? Ukawafundisa mfundisi ngokufasta. Ngabuya back ngayofunda izwi ngefasting lama 40 days bazalwane esiwashoyo amanga esiwaqambayo, kusho ukuthi kuyoba njani ngalesa sikhathi uma uzohlulwa nje wena izinsuku ezintathu. Bazalwane, asikhomitheni kusase manje. Sikujwayele ngoba sizoba khona isikhathi esinzima siyeza siza kancane. And uma singanakile kanje sithatha zonke izinto kube lula kanje, ithina ke kuke kwakhuluma abazalwane umkhwanazi la wathi engishayile ngathi hey Nkosi, kusho ukuthi asikenze khona uma ngabe a well known man ethi akasoze aba yikholwa ngoba ikholwa liyakusaba ukufa. Ngashayeka bazalwane, ngashayeka every time mangimbona ngiyengijuluke ngoba kushuthi khona into ayibona, wathi angisoze ngaba yikholwa ngoba ikholwa liyakusaba ukufa. Siyakusaba ukufa, siyayisaba indlala, siyayisaba ukugula. Mawugula abazalwane bathi hayi awuthandazi kahle, awufasti kahle, awenzini, abazi ukuthi kunesikhathi sokuthi kuba never empilweni yomuntu, likuhlabe lakho wedwa, basuse bonke abantu sale wedwa ngoba ekufuna wena. Thina siyanqubuzeka, kufanele ungena la uphuma la ufuna abaprofeti, uthatha indlu kaNkulunkulu uyoyenza la kuthiwani, kuyolahlelwa amathambo la kuyohlolwa khona. Ufuna ukuyohlola ukuthi what's happening empilweni yami, yini le ngingayenzanga.
and asikakabatholi nabaprofeti abathi align yourself with Christ, there is nothing wrong with you. Kodwa sizomthola ethi nje this and this this is coming, this is where I see you, there is this thing that is coming. Sifuna ukuzwa izinto ezizosigitaza amadlebe. Sikhomitha nini bazalwane uma ngasiqali manje ama-digital ID ayeza kuzoba kangakanani sekuthiwa awuzokwazi umzalwane ukuthi uyothenga ngoba awunalo lolu phawu okusho ukuthi kuyosala kungenamuntu. uNkulunkulu akasisize bazalwane, siyadinga lokhu ukuthi sibe committed kusasemanje ngoba siyeze isikhathi esizoshisa ukudlula ilahle. Uthi unkosikazi kaJobe, mthuku uNkulunkulu wakho. Uthi uJobe, kungcono ukuthi ngiqalekise usuku engazalwa ngalo. Hey, Niyazwa bazalwane? Uthi kungcono ngiqalekise usuku engazala ngalo. Ngisho umuntu owayenama-shingles bazalwane. Ma-shingles iy'londa lezi ey'khipha amanzi. Zibuhlungu lezo y'londa. Ozaziyo nje uyazazi ukuthi zibuhlungu sithi sisodwa usiza ukuthi njani. So zayigcwala umzimba wonke zimfimfa amanzi ehlele emlotheni. Now umuntu ocommitted loyo osuka esihlalweni ekade well known in East kuthiwa he was the richest man ever. yo, Now bazalwane, uma sizohluleka manje kuma committed sizoba yini? Bona bazalwane, noma kunama conference abeka abantu okuzoluwela ukudla sabazalwane. Kanjani bazalwane? Uthinta indaba ebuhlungu nenzima kakhulu bazalwane, because nami ngiye ngiyibuka ngithi Nkosi, I wonder ngiyokhona nase kuthiwa awukwazi ukuyothenga ukuthi kube ukuthi ngithi Nkosi, if it's for me to die, let me die right here. But I will never go and buy or go and have this number so I can eat. So kunezinto bazalwane singayisabi. Kubi mangabe sizwa abantu abadumile abahlakaniphile kodwa bethatha ibandla ukukholwa bakwenze nje kube isinikiniki. It pains me. It makes me very frustrated bazalwane. Siyabonga mfundisi wethu ngalokho ukuthi ke sibuyele ekucommitteni ukuthi kuyini. When you are saying you are committed, what exactly do you mean? As we are saying sign ama-contract emsebenzini. Noma uya kwi-interview ame fast learner usho zonke izinto lezo sokhona bezokunikeza le position and ubusuhlala kuyona wenze konke okusemandleni ukuthi ube khona. Kuyanetha uvuke ekseni traffic ithi hello kodwa uyitshela ukuthi okusalayo ngizofika. Yini singakwenzi kuloko uNkulunkulu wethu wasidala? What is it that is missing bazalwane? Uma ngabe wakomitha, uma ngabe ulalela uJesu bazalwane ephendula kuPilato embuza imibuzo, wayephendula kube kanye bese yathula. Haleluya. So manje yini bazalwane esenza siba mavaka kangaka? Nkosi yami, siyacela uNkulunkulu asisize. Engathi ngaba umkhuleko wethu le ukuthi yisi isikhathi sokuthi ibandla livele ekukhomiteni ukuthi siyoma, noma ngabe umlilo uyasishisa siyoma. Bama abapostoli bama bafaka buhlungu. Mangifunda akekho umpostoli engike ngafunda ngaye kuthiwa cha yena walala wathula. Kuze I think uJohn kuphela engeke ngizwe kuthiwa wayesephuma ngesikhumba kodwa kusalayo wayengasenawo amehlo base bewakhiphile. Ubani manje ongavuma ukukhishwa ihlelo lodwa mfundisi? Noma ke ngithi ake kuphume nje ilunga lomunwe wakho kuthiwa nayi imbazo aziye asibone ukuthi ngempela lo nkulunkulu wakho ukhona. Siyabonga kakhulu mfundisi. Sibonge nebandla lonke. Inkosi yomusa nibusise. Amen. mama siyabonga kakhulu. Sisho njalo bazalwane ebusuku. Commitment kuyibophezele umkhonzeni uNkulunkulu. Izimo zempilo ivuma noma zingavumelani nathi. Ngifuna sibe honest ebusuku sazolala. Tshela inhliziyo yakho ukuthi simakade uyangazi. This thing has nothing to do nokuthi bani wazi bani. uNkulunkulu uyakwazi wena. Uyakwazi. Yabona njengoba abanye bakhishwa amehlo nje angeke uvume wena. Uyazi ukuthi ubani 1 rare in lo wathoswa njengenkukhu
elukuzanini Andrea yes wafaka X cross siphambane sasu X kodwa kuthiwa ngathi wabasa umlilo ngaphansi wathoswa ngathi bafowethu abapostoli balifele ivangeli thina asamkhonza uNkulunkulu ngenxa yokuhletshwa ngenxa ukuthi bakuncisha ipulpit ngenxa ukuthi silwela ukushumayela hayi kuphila impilo engcwele simakade uyasazi thina uyazi ukuthi uJames lo wayomfundisi eJerusalem noma wayilide eJerusalem uyazi ukuthi wabanjwa wafaka esiqongweni sethempele eJerusalem kuthiwa it was 100 meter high height yakhona 100 ukuya phezulu kuthiwa bamdedela wafika wawela phansi washayeka walimala kodwa wangafa babeya bamqedela inkosi behamba nayo uStefan mekhandwa ngamatshe kuthiwa ngambona indodana yomuntu ihleli ihlalweni ngoba noma wayekhandwa ngamatshe nje kodwa inkosi yayimile ngakubo uncwadi amaHebrew chapter 11 ithi amaqhawe enkolo esivumelwano esidala azingelwa abanye banqunywa amakhanda ngesaha lithi iBhayibheli izwe lalingabafanele babehla benyuka balala emhumeni ngoba uNkulunkulu wayebobonela okungcono kunalokho kuyibophezela ukwenza ukuthi noma ngathiwa isimo sempilo sithini kodwa kwazi ukuyiphika inkosi noma ngathiwa ulahlekelwe konke unako ngoba uthi umpostoli Paul masinokudla sinokwembatha seneliswe yikho abafuna ungaphezulu kwalokho bawele kulingeni commitment let us commit ourselves emkhonzeni uNkulunkulu abanye sicommitted emasontweni 8 hayi ukukhonzeni uNkulunkulu that's why makufika isikhathi sokuzingela ukuhlushwa kwebandla abaningi bethu soyiphika inkosi ngoba angeke sikwazi ukuyifela eloko sokushona namhlanje nganza kwethu ebusuku siyabonga kakhulu thubele ihlo uNkulunkulu asiboleke lona bafowethu asiphumuleni ukhathalekile kodwa besifuna uku-encourage abazalwane ngalokho ivesi eselifundile lithi isekelo sokukholwa sime esinalo luPaul ukuthi uNkulunkulu uyabazi abangabakhe nokuthi abaphathi igama likaKristu badede kuko konke ukubonakala kukubi lokho esikushoyo noma ngathi ukhonza kahle kangakanani noma ngathi uvutha kahle kangakanani but uyakwazi uNkulunkulu ukuthi awuxelile kuye umuntu ongagxilile kuye unyakaziswa yimimoya unyakaziswa yinkulumo bayadikila baba nenhliziyo encane ngoba akayibophezela uma bahletshwa uyahamba hayi kodwa bafowethu nina nikhonza uNkulunkulu okhandwe ngamakhalibhodi elivela ndikile ethi yayisalunga Nkosi yami ukhonza usimakade bahamba babhala ama-caption la ko Facebook we left the church, we didn't leave God, something like that. Kuba ngathi content ngazi lezi zinto zenenibhalayo commitment lokho susho bafethu siyabonga kakhulu uNkulunkulu onomusa kasenze lo musa insuku zokuphila kwethu siyacela uNkulunkulu asivusela abantu abayibophezela ekuthenini Nkosi ngiyokuthanda ngiyokukhonza ekhathini zokuswela kwami ekhathini zokuhlupheka kwami Apostle Paul uthi ingilosi kaSathane uthi ngenxa yenkulu zezambulo engayibonayo ingilosi kaSathane yangimukule yangishiya neve emzimbeni uthi ngacela enkosini ukuthi ayilisuse leliva athi Nkosi angeke lisusa ifa simuzo sefakaza athi ebuthakathakeni bami nginamandla asimazi ungamkhonza uNkulunkulu ngenxa yezimo zempilo abanye bethu ngiyengifisa mina ukuthi ingathi ngake sifakaze ngathi ngelinye ilanga ukuthi benazi yini ukuthi sihlangabezana nani sikuphi sibhekene nani njengoba sivele njengabantu abapowerful we are not powerful siyafana thina nani siyayifanele impela nje ukuthi awazi ukuthi ezimo zempilo sometimes siphikisa noma ngathiwa ngiyalimala ngamane hamba ngamadolo kodwa I'll never keep quiet. I'll never compromise the gospel for the sake of ukudla whatsoever engavela endleleni yami. But ngiyolmemezela ivangeli noma ngathi oqhela wonke umuntu but I'll keep on preaching the gospel. Vele inhlupheko zalabo ababiza igama lika Jehova uNkulunkulu wethu. Bobethu ongcwele siyabonga. Egameni leNkosi yethu uJesu. Sibonga ithubo siboleke lona ebusuku. Ngalibandla lakho abantwana bakho labo uyithengele bona ngegazi lakho Father we pray sikunikeza udumo lonke amandla nobukhosi nenkazimulo selekelela ebusuku izwi lakho silonde sigcine
ey'nsukwini zokuphila kwethu, ungasinikeza ukuthula singakalenzi izwi lakho. Father, we pray umoya ongcwele etshala izwi lakho ey'nhliziyweni zethu egameni likaKristu Jesu inkosi yethu. Sazolala simelana namaphupho nembono nephimbo elingaveli kuwe egameni likaKristu Jesu inkosi yethu. Amen. Bafethu siyabonga kakhulu. Khathele. Sibonga kakhulu bafethu, uNkulunkulu asigcinele nina nilonde. Sibona nini ngoLwesine bafethu. Nisibekezelele njengoba bengishilo. Nisibekezelela bafethu. Sometimes sithi bakhona ulife isikhathi sethu singavumi. Kodwa ke uNkulunkulu uyazi. Ayikho into emnandi ukuthi uNkulunkulu uyazi ukuthi sometimes ungaphezulu kwamandla. So siyabonga kakhulu bazalwane. uNkulunkulu asigcinele nini nihlala isicelo sami sisodwa, hlala sisicela ukuthi nisikhulekise. uMpostoli Paulo nisithandazise nathi ukuthi ivangeli silishumayela ngesibindi. Siyabonga kakhulu bafethu. Asiphumuleni uNkulunkulu umusa anigcine anilonde egameni likaJesu. Amen.